Siyabingelela bazalwane emakhaya. uJesu Kristu siyamvuma uyinkosi yamakhosi namanje. Siyabingelela ababukeli bonke beTheocrust Networking Embassy. Siyabonga kakhulu bazalwane, emva kwesikhashana umuntu agcina ukuvela kanje. Siyaphila, uNkulunkulu usigcinile muhle ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngizocela ke ngingakachazi inhloso yale video, nginikeze ubaba engihamba naye abingelele azisho igama nesibongo nendawo avela kuyo egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Haleluya. Malibonge igama lenkosi yethu uYesu Kristu. Ndiyabulisa emakhaya. Ngelihle igama lenkosi Yesu, ndiyabulisa KZN, ndiyabulisa Eastern Cape, ndiyabulisa Cape Town. Ndiyabulisa kuyo yonke iSouth Africa. Amen. Ngelihle igama lenkosi Yesu. Lo uthethayo ke bazalwane, umzalwane uzingisile kaMakhabana. Uphuma kumhlaba wase Eastern Cape, kwindawo yaseGcuwa, kwilali ekuthiwa kuseKhoboti. Ngokusebenza ke ebese Cape Town ixesha elide, kodwa ngoku umuvele KZN kwamaphumulo, kulapho ahlala khona, akhonza khona inkosi yamakhosi uJesu Kristu. Ndiyanibulisa ke nonke emakhaya, ndiyanithanda kakhulu. Ndiyavuya ukuba ndibonane nani emoyeni namhlanje egameni lenkosi Yesu. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Tata Makhabane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ubaba lo bazalwane, nonkosikazi nabantwana. Amen. Angithi njalo Tata. Yeah. Amen. Family yami ise Cape Town yonke, unkosikazi wami nabantwana bami sise Cape Town. Amen. Yeah. Kuyintokozo bazalwane ukuthi siphinde sihlangane kanjena. Inhloso yethu bazalwane ukushumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu ophilayo. Umdali wezinto zonke owadala amazulu nomhlaba nolwandle nakho konke okulo. Sishumayela ivangeli ukuthi uJesu Kristu wafa wavuka uyaphila. Ngaye sinokuphila okuphakade. Sihlale nobaba wethu wasidalayo, ubaba wethu osezulwini. So siyabonga kakhulu bazalwane, iTheocrust Networking Embassy inhloso yayo leyo kakhulu, nanokuthi ke umonakalo omkhulu emhlabeni, ziningi izinto ezibizwa kuthiwa ivangeli ngesilona ivangeli. So ke siyazama ukuthi ke sicacise kahle ukuthi yini ivangeli. Okungesilona ivangeli kubhilonga embusweni kaSathane, awubusa ngendlela zakhe zobumnyama, lokho esithi i-world system. Ngicela ke bazalwane kule video ukuthi sizothula imigomo kulabo abanesifiso sokuthi bazohlala ekhaya labafundi. Masithi ikhaya labafundi, ngiyacela ukuyicacisa lento. Ikhaya ilahlala khona ifamily, umndeni, akulona isonto. So ke ngiyacela ukuthi singabi nawo umqondo wesonto nangendlela isonto elisebenza noma elioperate ngayo, kodwa ngicela sibe nomqondo wefamily, wekhaya. So ke masithi ikhaya labafundi, ikhaya ekhaya kunobaba nomama nabantwana. So ke uma sithi ikhaya labafundi sihleli siwumndeni. Ngithi abase Efesu chapter 2 bangaphosisi ngithi verse 19, ngicela mangicheckela abazalwane ukuthi sinomndeni wasezulwini. Yabona, uma umuntu esesindisiwe nje uhlanganyela nomndeni wasekhaya. Verse 19, consequently, okay, ngesiZulu.
Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi, kodwa seniwumbuso munye nabangcwele, ningabendlu kaNkulunkulu. Consequently, you are no longer foreigners or aliens, but fellow citizens with God's people and members of God's household. So-ke uma sikhuluma ngevangeli, ivangeli lisibuyisela kuNkulunkulu wethu, ubaba kithi, umzali wethu, bese siba ifamily, ubaba nabantwana bakhe. So ayisonto. uJesu mangabe ezofa esiphambanweni wayezofela abantu bonke ukuthi uchitheke igazi, kususwe izono, bahlanjululwa abantu bese bemukeleka ukuba babe munye nobaba ongcwele wasezulwini. So bese siba umndeni. Umuntu mabe engabuyisene noNkulunkulu ophilayo, ukhona ukwehlukana, then akalona ilungu lomndeni wasezulwini. So-ke ikhaya labafundi ikhaya whereby abantu asebedecide ukuthi bafuna ukuba umndeni kanye nomndeni wasezulwini. Sizopractice-ke la uJesu mayithi khona kuMatthew 6, mayenziwe intando yakho emhlabeni injengoba injalo yenziwa kuphi ezulwini. So-ke manje sifuna umbuso ngokaMatthew 6 futhi ngithi uverse 33 mangaphosisi, funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. So-ke sizohlala lana hayi ngendlela yasesontweni, hayi ngesystem yasesontweni, kodwa ngendlela yasekhaya. Yabona, ekhaya kunama activities akhona. So uma kunama activities akhona, ikhaya nekhaya linomgomo wokuphila, umuzi nomuzi unendlela ophila ngayo. Sizocacisa lokho-ke kule video ukuthi uma sithi ikhaya labafundi, umuzi lo onikelwe embusweni kaNkulunkulu obubizwa kuthiwa umuzi wakwaSibiya, kodwa wanikelwe embusweni kaNkulunkulu ukuthi kuhlala abantwana bakaNkulunkulu bonke abafuna ukufunda ngeNkosi uJesu Kristu waseNazaretha owafa wavuka ophila kuze bephakade. So-ke ikhaya labafundi ikhaya elinemigomo yokuphila. Akuyona indawo whereby umuntu uzofika enza akuthanda ngesikhathi asithandayo aphuma ngene, yabo, no. So ikhaya nekhaya nje linemgomo. Ngeke ngifike ngingene kwaSikhosana noma ngene kwaZikalala ngesikhathi engithanda ngaso abangazi, yabona, ngifike nomthetho wami, ngifike nemicabango yami, ngisho into engiyifunayo ngesikhathi engisithandayo. Emva lokho mase ngidelile sengiyahamba futhi, mase ngihambile uma ngiphinda futhi ngiyabuya ngezinto engiyithandayo. Ayikho into kanjalo bafowethu. So-ke sizothula-ke imigomo ngoba abantu abaningi bebengaqondi ukuthi masikhuluma ngekhaya labafundi sikhuluma ngani. So-ke sizothula imigomo yokuthi ikhaya labafundi line-control, line-discipline. So kune-order. Izinto azenziwe isinoma kanjani. Kuleli vangeli-ke likaJesu Kristu esishumayelayo lombuso kaNkulunkulu, lisibiza ukuba uma sikholwa yilo sidele konke kwezwe. So-ke wonke umuntu ofisa ukuthi azohlala ekhaya labafundi, umuntu-ke ozothi cha, sengiyavuma-ke, ngiyavumelana nale migomo emisiwe. Sengiyazi ukuthi mangiza khona yini efunekayo, yini elindelekile. So uthi uma uselapha ekhaya unqume. So yilokho esizokwenza-ke kule video-ke, sizofunda-ke iphuzu nephuzu egameni leNkosi yethu uJesu. Leli ikhaya labafundi ukhona ubaba oyinhloko, ubaba uSibiya, lo okhulumayo, ukhona unkosikazi wakhe, ubaba nomama. Then-ke akhona ama-members of the family embusweni kaNkulunkulu. Njengoba ngihleli nobaba nje, ubaba uyimember embusweni kaNkulunkulu. Ngaphansi kwaleli ikhaya esikhuluma ngayo, ikhaya labafundi. So-ke kune-order, bakhona abantu abangomama, bakhona abantu abangogogo, bakhona abangosisi, obhuti, bakhona abantwana. So ifamily, kune-order. Izinto siyashisekela ngoba makuthiwa ikhaya labafundi, sengiyichazela ikhaya, abafundi
abafunda ngoJesu Kristu kuphela owafa wavuka. Malithi iBhayibheli funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. So ke umuntu odecide ukuthi ngisekhala abafundi ngizofunda ngeNkosi uJesu Kristu, nothing more nothing less. So ke mayifika ufikela kuleli khaya elinobaba nomama, then ayikuyibona abazinhloko, then bese kuba ke nabazalwane esibambisene nabo ngoba akuselona ikhala kwaSibiya kodwa sekuyikhaya lomndeni wasezulwini labantwana bakaNkulunkulu. So ke sibambisene singabazalwane njengoba kuba behlele eduze kwami njena ke ngizomdedela akafunde lemgomo sivumelene nayo baba nabanye abazalwane. Haleluya, ngicela nibezwe bazalwane ngoba nobe bengavelanga kukamera kodwa bakhona njengamanje. Thanini amen bazalwane. Haleluya, Jesu Kristu inkosi. Sinosithandazile lana Melase, sinobhuti uZipho zonke Zulu, sinomama uMkhwanazi, sinosisi ukhululiwe bani kambe Mbamane, sinobhuti uNtokozo Mkhize. So ke abazali abavela endaweni ezahlukene abathatha isinqumo sokuthi bafuna ukuzofunda ngeNkosi yethu uJesu Kristu bayinqumela. Then uJesu Kristu uthi umuntu mayefuna ukuze emva kwakhe makazidela adele konke. Yilabo abazali bathatha leso sinqumo ke bazofunda. So ke kufanele kube neorder, kube nemigomo elawula ukuhlalisana kwethu. So kungabi kwamachanasa nje uthi umuntu wenza into ethandayo isikhathi esithandayo. Sisinayo ke experience bazalwane, sihamba ke sidele konke. Thina siwumndeni kwaSibiya siqale ngo2010 ukudela konke. Yebo uMoya oNgcwele uyasifundisa, ubesifundisa usasifundisa izwi ukuthi uJesu uyale wathini imiyalo yakhe. Kodwa okunye besidedela nje inkululeko. So umuntu athi ngiyadela konke adele konke eze ngendlela acabanga ngaleso sikhathi, ngizocela ukuthi ngongesikhathi. Kodwa ngicela ukusho ukuthi inkululeko siyidedelile kusukela ngo2010 ngayo yonke indlela ongase uyicabange. Athi umuntu udele konke kodwa ahambe ngendlela athanda ngayo yena afisa ngayo. Sayeka nje kanjalo. Kodwa manje uNkulunkulu usesifaka kwesinye isigaba. Njengoba sesinekhaya esihlala kulo sifunde kulo, manje kufanele kube nediscipline. Sekushintsha izinto, sekushintsha ukwenza, sekushintsha ukuhamba ngoba sihlela ekhaya. Njengoba sihlela ekhaya sifuna ukuthi sibe ngabantu abazofocusa kulokho esikihlalele singaphazamiseki, futhi singaphazanyiswa umuntu ongaka decide ukuthi ufunani empilweni yakhe. So ke ngiyathemba bazalwane ukuthi kuzwakele egameni elihle leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Right, ngizonikezela ke kubaba uTata Makhabane imigomo esivumelane ngayo. Le mgomo njengoba sizoyithula ku Theocracy Networking Embassy YouTube channel. Sesikhulumile ngayo nabazalwane bonke sihlala nabo ekhaya labafundi. Savumelana kube ukuthi ke makunenguquko kwabanye inguquko sithatha isikhathi ukuthi zimukeleke or bathatha isikhathi ukuadjusta enguqukweni kulokho kusho kufuneke kwenzeke. Kodwa nje abazalwane sivumelene nabo, abanye basazama ukuadapta ke njengamanje kwi-change ekhona ngoba bekungenjalo ngaphambilini. And njengoba sihlela ekhala abafundi nje bazalwane kunezimo esesidlule kuzo. Yizo ezisivula amehlo uMoya oNgcwele wayesesilekelela ukuthi ke sivumelane ngale mgomo ngoba kunezimo esezenzekile khona la ekhala abafundi sihleli. So ke ekhomba ukuthi kuyacaca kwabanye ukuthi abayiqondi inhloso yekhaya labafundi. So ke manje ukuze uqondakala ukuthi sihlaleleni la ekhala abafundi, so kumele ukuthi kube nemigomo. Ngesingisi kuthiwa nemigomo kambe ama-terms and conditions. Yabona yonke indawo bazalwane, ngisho ebhenki uma ufuna uzosayina imali, ufuna amaloni abantu abafuna imali, kuthiwa ke before funda qala terms and conditions, bathini T&Cs apply. Yabona, so yonke indawo emhlabeni kusekhula world bazalwane ikhona lonto. So ke bathi thina imigomo esiyenzile siyisekela ngevesi nevesi okhomba ukuthi esikwenzayo
sikwenza entandweni kaBaba uNkulunkulu osezulwini ngokwemiyalo yenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Over to you ke tata wami Makhabane, sesiyafunda ke bazalwane imigomo egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Sizawunika incazelo ecacileyo kubantu bonke abafuna ukwazi ngekhaya labafundi ukuthi yini ikhaya labafundi, yintoni ikhaya labafundi, kwenzekani. Njengoko utata sechazile ke, nansi ke incazelo evakalayo umuntu efanele ayazi ukuthi ikhaya labafundi yindawo apho kuhlala khona abantu abadele konke nabazincamileyo, abazimisele ukufunda ngohambo lonke lokuzincama nokudela konke nokufunda ngempilo kaYesu Kristu, abantu abahlala khona full time. Amen. So likhaya labafundi ke elo, kulapho sihlala khona full time ekhaya labafundi. Kusebukumkanini sifunda ngobukumkani bukaNkulunkulu, sifunda ngohambo lukaJesu, sifunda ngemiyalelo nemithetho kaJesu Kristu leyo wayishiya kubapostile abafundi bakhe ukuthi abathe bakholwa ze nibabhaptize egameni likaYesu, nibafundise ukugcina konke endanifundisa khona. So ikhaya labafundi yiloo ndawo ke eyabantu nje abazinikele ekufundeni nasekufuneni intando kaNkulunkulu. Amen. Ukugcizelela bazalwane, ikhaya labafundi, abafundi, disciples or learners or followers of our Lord Jesus Christ full time. Ngicela ukuchaza la kancane. Lapha kuMatthew chapter 4 from verse 18 no 19. Ngicela ningifundele ngesizulu egameni likaJesu. uJesu ehamba ngaselwandle lwaseGalile wabona izelamani ezimbili, uSimon othiwa uPetru no-Andreya umfowabo, bephonsa inetha elwandle ngokuba babengabadobi. Verse 19. Wayesethi kubo, ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Verse 20. Base bewashiya masinyane amanetha bamlandela. Right. Ngicela icace kahle lento bazalwane. Lana kuzoba noguquko empilweni kaPetru nobani? No-Andreya. Kune-system yokuphila yeJudaism ekade beyazi esekelwe ngaphansi kwemithetho kaMose. uMose ayinikezwe ubaba uNkulunkulu kwi-Old Testament. Now impilo yabo manje izoshintsha all together. Now uyabacela uJesu lana usethi ngilandeleni, uzofaka impilo, isystem yasembusweni kaNkulunkulu, impilo yasezulwini, kodwa bephile emhlabeni. So ke ukushintsha kwama systems empilweni yomuntu akusiyona into elula abazalwane. Kubiza ukuthi upheye a full attention, ungabi bikho into ezokudisturba. So ke isiqalo lesi la uJesu ke uyabakhetha khona, uyababiza abantu azothulula kubo izinto ayithunyiwe ubaba uNkulunkulu ezulwini, then ukuze abantu abazoyimukela baphile ngazo la emhlabeni. So ke yilabo abantu ke masifunda uLuke chapter 14, ngoka Luke chapter 14, right, verse siqala ukufunda verse 25. Luke 14 from verse 25. Kwakuhamba naye izixuku eziningi, waphenduka wathi kuzo, verse 26, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angebe ngumfundi wami. Akasho ukuzonda lokaHethi okunyanya uthi uyabazonda usalokhuze. uJesu lana wayesho ukuthi ukuze nifunde yonke into engintshela yona ningaphazamiseki,
kumele kuze mina Jesu ngaphezulu kwabo bonke abantu ngibe ngowokuqala kini. So ke ngamanye amazwi ama-families, ama-members of our families enyameni, ezizalwa kwemnyameni, kusho ukuthi kufuneka sithathe isinqumo sokuthi manje ngiyawadela izofunda ngalo Jesu. Khumbula ukuthi ama-families anenkolelo zawo, imindeni ezizalwa kuyo inamasiko empilo, inenkolelo, uningi kusuke kukhona nezifundiso zemindeni. But uJesu uthi-ke uma ufuna ukuba umfundi wami ubeke konke ngemuva kwakho. Usho lokho la uJesu, ukuze ube umfundi wami. Uverse 33 wakhona futhi masingawufunda same chapter. Kunjalo-ke yilo nalowo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe ngumfundi wami. Ama-terms and conditions ukuthi ufunde ngoJesu undisturbed, ungaphazamiseki. Sihambile-ke bazalwane, sisindisiwe, sikholwa, samukela uJesu, ingqondo yethu igcwaliswe ukuthi kufanele siphumelele emhlabeni, siku-world system, ngapha siyafunda, ngapha siya-upgrade imfundo yethu, ngapha sifunda ngoJesu, siyemasontweni. Akusikho nalokho uJesu ayekusho. uJesu wayesho ukuthi uma uzongena kulombuso kumele uqalwe phansi, ngoba uzoqala ukuphila impilo entsha yasezulwini usemhlabeni. It's not gonna be easy bazalwane. So ke ikhaya labafundi ke asisho ukuthi si perfect, sizocela umoya ongcwele sizame ukwenza ngendlela uJesu ayale ngayo. Mina ngiqala ukusindiswa ngo-1998, ngihambile emabandleni amaningi ahlukene asindisiwe, ngiyibonile impilo yangikhathaza ngoba ayihambisani nemiyalo yenkosi ethu uJesu. Ngayihlupha, ngabuza, ngathandaza, ngazila ukudla ukuthi inkosi kwenze njani. Umoya ongcwele wambhola ukuthi ingenxa ukuthi asizihlukanisele uNkulunkulu ophilayo ngokupheleleyo, asiqondi into yokuba umfundi kaJesu silandele uJesu. Amen. For example bazalwane, ezinye izinto umoya ongcwele ambulela zona, bayazi abantu ukuthi ngeke uregister kwi-university yase-America uphinde futhi uregister kwi-university yase-South Africa then funa uku-attend full time at the same time. Amen. That is impossible. You have to be in America ngo-8 ekuseni uyo-attenda full time, not uthi ulokhu uzana ube distance learning uphinde futhi u-attend yase-South Africa. You cannot do, you have to choose between the two, ufuna yiphi. So umbuso kaNkulunkulu, university kaNkulunkulu, bese kuba nendlela yokuphila la emhlabeni. So awukwazi ukuthi ube khona kokubili. So ikhaya labafundi ke abantu abazofunda ngenkosi uJesu Kristu, abathi ngikuzamile konke emhlabeni, ngifuna manje uqala impilo entsha, ngifuna ukwenza intando kaNkulunkulu, ngifuna ukuyipheleliswa entandweni kaNkulunkulu epheleleyo. So ke ikhaya labafundi liprovider ke into ekanjalo. Usasiza ubaba uNkulunkulu ngomoya ongcwele, asikakubambisisi. That's why ke nje manje singena kwesinye isigaba sokuthi sibe nemgomo. So ke ngicela uqedela lokho ke ukucacisa liphuzu baba uMakhabanade lisho. uJesu lana lasifunde khona uMatthew chapter 4 from verse 19 and 20. Uyababiza, uyabalandela, bamlandela uJesu Kristu. Siyamthola kuMatthew chapter 5, uhleli phansi ebafundisa. Uyayizwa into efundiswa laphana Matthew chapter 5 verse chapter 5 from verse 1 no chapter 6 no chapter 7. Uyayizwa into ayifundisa lapha manje ukuthi isiyaphuma kulokho abaze, ngoba uJesu uqala khotha athi nezwa nizwile ukuthi kwathiwa. Ubaqala lapho abazi khona, ubaqala lapho abaqonda khona nabaphila khona ukuthi nina nafundiswa lokhu njengo-Israyeli, kodwa manje mina ngithi. Uyawuzwa ke manje, uyayizwa i-transition manje uthi mina ngithi, yabona. Then ngokuhamba uJesu ehamba nabantu uyawabona ama-challenges, ngoba yinto eqalayo lena lento uJesu azoyi-instituta, uzomisa into eqalayo lana yokuphila umbuso wasezulwini, ukuphila ngendlela ka-government wasezulwini, kodwa uphakathi ko-government basemhlabeni. So ayilula lento, ibiza ukuthi ube spiritual. So manje uJesu lana ke uma ngabe-ke esebafundisa, ubaqala kulokhu abakwaziyo ukuthi nazi lokhu, kodwa manje nakhe ngekushoyo sekufuneke manje kube ne-transformation, kube nokushintsha nokuguquka manje, bakuyeke lokhana bathathe lokhu uJesu akushoyo. Yingakho-ke manje-ke awukwazi ukuqala lempilo yethi kodwa futhi usaqhubeka ngendlela endala. Kwezinye ingxenye uJesu afundise kuzona uthi awukwazi ukuthatha iwayini elisha
ulifake ezimvabeni ezindala, automatically lizodilutheka libile lonakale. Funeka uthole isitshe esisha ufake iwayini elinjani elisha. Isho ukuthini lento? Funeka ngikline yonke into engiyaziyo endala, yabona. Funeka ngikline yonke into engiyaziyo endala ukuze lokhu kaJesu okusha kufikele koku esitsheni esisha. Isiphi isitshe? Inhliziyo yami, impilo yami yonke ngiyinikele ngokuphelele kuJesu. Isho ukuthini lento? Isho ukuthi ngidela konke, ngikhipha konke bengikwazi, ngiqala kabusha. Ikhala abafundela abantu abanjalo ke bafowethu. Amen. Siyabonga. Ngaqhubeka utata wethu. Nali ke ivesi okanye incwadi esixhasa ngayo lo myalezo nalencazo yekhaya labafundi. Izenzo chapter 2 from verse 42 to 47. Acts chapter 2 from verse 42 to 47. Ithi iBhayibhile ke babehleli indaweni inye. Nathi ke sisenza oko sikufunde ezwini likaNkulunkulu, senza oko sikufunde kwibandla lokuqala, ibandla labapostile, ukuthi babehlala ndawonye. Ababukeli ke bazawuzifundela incwadi yezenzo chapter 2 ukuthi kwakusenzeka ntoni. Uma ujonge ke impilo yazi yebandla lokuqala labapostile, yile mpilo ke nathi siphila yona okanye sifuna uphila yona, sipractice yona, sinexesha lonke lokuba uNkulunkulu enze yonke into afuna uyenza ngobomi bethu. Amen. Amen. Ngicela ukugcizelela futhi, mhlambe singayiqala kahle kuverse 42 size sogcina kuverse 47. Usuyifundele emakhaya, ngeke sifunde ngenxa yesikhathi. Amen. Ngicela futhi ukubhedela lokhu bazalwane. Ikhaya labafundi ngenkathi uJesu ikhaya labafundi lizama ukwenza lokhu uJesu akwenzayo. Ngenkathi uJesu ebabiza oPetru hamba nabo, wabafundisa. Then wayesethu uJesu mayesenyukile ezulwini, Izenzo chapter 1, wathi hlalani kuphi? eJerusalema, nize nenziwe njani? Yes. Uverse chapter 1 angithi, Izenzo chapter 1, ngicela uningifundele lo verse. Nigcwaliswe noma nembathiswe. Angifundisi bazalwane, ngiyakhotha kodwa. Yabona. Verse 1. Verse 8. Kodwa niyakuwamukeliswa amandla uma uMoya oNgcwele esefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. Right. uJesu wahamba nabo, andukuba bavumele ukuthi bayoshumayela bayofakaza, bekubiza ukuthi baqale bagcwaliswe, bambathiswe ngoMoya oNgcwele, okunguyena ozobanikeza amandla, ngoba into abayoyikhuluma ngaphandle into abantu abangayazi. Bona sebefundile for 3.5 years behamba nenkosi uJesu, sekunezinto abazaziyo. Impilo yabo ayisefani nalaba bantu abayoshumela kubo, badinga ukufihlwa enkazimulweni ngamandla kaMoya oNgcwele. Now ikhaya labafundi lizama lokho-ke, uJesu uhlale nabafundi bakhe isikhathi sonke kwaze kwafika lapho eqeda khona umsebenzi wakhe. Then abafundi bakaJesu, abapostoli, laba ayahamba nabo ebafundisa, bathema ngabe-ke sebegcwaliswe ngoMoya oNgcwele, bashumayela. Izenzo chapter 2 from verse 42. oPetru sebenza into eyenziwe kubo. Kwenziweni kubo? Bona badela konke, bashiya amakhaya, bashiya imndeni, bashiya amabhizinisi, bashiya i-religious system yakwa-Israyeli, yakwaJuda, bahamba noJesu full time. Manje bathe mase befundisiwe bagcwaliswa ngoMoya oNgcwele, bashumayela, kwabonakala ama-results okushumayela kwabo. Sebenza lokho okwenziwe kubo ngokuthi bahlale full time every day, behlala nabantu asebephendukile, benza umnyalo kaJesu uMatthew 28 from verse 19 from verse 18 to 22, ukuthi nibafundise. Bayabafundisa manje nsuku zonke. Izenzo chapter 2 from verse 42 to 47 isho leyo ke bazalwane, isho lokho ke. Ngikholwa ukuthi kuyacaca bazalwane egameni likaJesu. Amen. Amen. Singaqhubeka kwelinye iphuzu ke. Baba, singaqhubeka. Amen. Elilandelayo ke iphuzu bazalwane, ekhaya labafundi yindawo apho kwenziwa zonke izinto uJesu Kristu
ashiye ukuthi mazenziwe, ayala ukuthi mazenziwe, ezifana noku. Ekhaya labafundi abantu bayabhaptizwa, kuyabhaptizwa ekhaya labafundi. Kodwa ekhaya labafundi ababhaptizwa abantu abangadele konke okanye abangazincamanga ngolwimi lwesiXhosa kwaye abangahlali full time ekhaya labafundi. Kubhaptizwa only abo bahlala ekhaya labafundi full time, abadele konke, abazohlala bezokufundiswa ngempilo okanye ngemiyalelo kaJesu Kristu ngokukaMatthew 28 verse 19 to 20. Amen. Nezenzo chapter 2. Nezenzo chapter 2 verse 41. Sicela ucacisa futhi bazalwane. Inhloso yombhapadiso, umfuziselo ukuthi ngafa ngingakazalwa ngisho ukuzalwa ngenkathi uJesu efa, ngangikuye, ngafa kunye naye, ngavuka kunye naye. Manje sengiyakholwa, sengimvumile uJesu waba inkosi nomsisi wempilo yami, sengimamukele impilo yami yonke senginikele kuye. Sengiyafa, ngenza umfuziselo ukuthi ngiyafa kumuntu omdala, ngiyahlukana naye, ngiyamngcwaba, ngiqala manje impilo yomuntu omusha ombethe uKristu. So ke ngizoqala impilo entsha, ngiyabhajadiswa, ngiqala kabusha. Umuntu osethatha isinqumo sokuzidela nokudela konke kwalelizwe ethi manje ngilandela inkosi uJesu Kristu owafa wavuka, lo muntu ke besethi ke umoya wami uyavuma ukuthi ngiyohlala full time ngifundiswe ngenkosi uJesu Kristu, ngikudela konke okunye, ngikuyeka konke okunye. Lo muntu lowo uyena oqualify ukuthi abhajadiswe. Usezahlukanisele uJesu Kristu yena yedwa, wadela impumelelo, wadela ingcebo, wadela ubuhle, wadela udumo lwalelizwe. Besethi ke manje ngiyohlala ekufundisweni ngenkosi uJesu Kristu yona yodwa. Then lo muntu ke mangabe bhajadiswa, kubhajadiswa umuntu othi ngiyafa maqondana nempilo endala, njengoba ngisho nje ukuthi awukwazi ukuthela iwayini elisha, iwayini limele isifundiswa. Then uthi uJesu mase bebhajadisiwe bese niyabafundisa. Ngeke umuntu abhajadiswe bese ehamba ufundiswa nini. So umuntu kumele adele konke okwezwe, konke kumhlaba, adele konke ngisho ifamily yakhe. Adele ngisho amabhizinisi, ngisho impumelelo, yonke into ephathana nalelizwe. Then athi ngizofundiswa ngenkosi yethu uJesu, unqumile lo muntu. Then lo muntu ke uyabhajadiswa bese eyafundiswa khona la ekhaya labafundi. Asikwazi ukubhabhadisa umuntu othi ngifuna umbhabhadiso. Enye into esengithole lo mbhabhadiso, wazathi kunesifundiso esikhona kulezi insuku esirong sokweduka sika Satan. Angazi sithini njengamanje, kodwa ke kunabantu abafuna abazathi mase bebhajadisiwe sebephelelisiwe. Bengaqondi ukuthi kuyini ukubhabhadiswa, kusho uthini ukubhabhadiswa. So ukubhajadiswa kubhajadisa umuntu emanzini amaningi, umuntu oseyihlukanisele inkosi uJesu Kristu ngokupheleleyo. Then uyokwenza umfuziselo, uyodemonstrate ukuthi mina ngiyakholwa ukuthi uJesu isikhathi efa ngafa kunye naye. Sengisholo mina ke manje ngiyayivumela ukuthi ngiyafa noJesu, mangivuka kuvuka umuntu omusha, umuntu omdala yonke ufile, ngizoqala impilo entsha sha. Ingakho ke ikhala abafundi libekelwe lokho ukuthi sihlale kube ikhaya la esizokwazi ukuthi sifunde khona ngenkosi yethu uJesu nangendlela yokuphila ethandwa ubaba uNkulunkulu, ngoba umuntu uphila ekumoya, uphila nakuphi futhi bazalwane, nasenyameni. So ke kufuneka sifunde indlela yokuyiphilisa physically, then kodwa sigayidwa umoya ingcwele ngokwentando yezwi lika baba uNkulunkulu. Then sibe sifunda nemiyalo yenkosi yethu uJesu, ikhaya, ifamily, ukuthi ke lana njengoba sifunda njena uNkulunkulu amakhaya uthanda ukuthi siphile kanjani as imindeni emakhaya. So ke ifamily eyikhaya abafundi, inhloso yayo ilokho egameni lenkosi yethu uJesu. Siyabonga bazalwane. Amen. Ukongezelela nje koku kuthethwa ngubaba ukuthi siyazi ukuthi izwi lenkosi lithi uma sithe sabhajadiswa sangena emanzini amaninzi, kungcwatywa umuntu omdala, then kuvuka umuntu omtsha. So uba ubani kuKristu ke usisidalwa esitsha. Then kwakuvuka umuntu omtsha kufanele ukuthi ahlale afundiswe izinto ezintsha zasembusweni.
awubhatshathise ufake emanzini ogqiba uhambe uyophila intando yakho futhi No. okanye ubuyele emntwini omdala okanye ubuyele kwisystem yeli lizwe. Ufakwa okanye waziswa kwisystem entsha, isystem yasezulwini. Yingakho ke ekhaya labafundi kuvumeleke umntu olungele oko ozithathele isigqibo. Amen. Nimfundisise kakuhle ke uMatthew 28:19 to 20 uzanicacisela. Amen. Siyabonga. The Acts chapter 2 verse 41. Siyabonga. Siyedlula ke ekhaya labafundi futhi siyakwenza oku. Abantu abasekhaya labafundi ngokuthanda nokukhethelwa uNkulunkulu bayashada. Kodwa abantu abatshatayo okanye abatshatiswa ekhaya labafundi ngabantu abadele konke, abazincamile, abahlala ekhaya labafundi full time, abangahlali ekhaya labafundi, abangazidelanga, abangazincamanga, abasaphila ngaphandle, basahlala ngaphandle bekwisystem yeli lizwe, abatshatiswa ekhaya labafundi. Kutshatiswa abo bodwa balungele nabazithabathela isigqibo sokuhlala bafundiswe ngayo yonke imfundiso kaJesu Kristu. Amen. Amen. Indlela yokushadisa kulomhlaba kulelizwe ayifani nendlela yombuso kaNkuluNkulu. Imfundiso yombuso kaNkuluNkulu ayifani nemfundiso yalelizwe. Now ngithe kubazalwane lemgomo siyithula ngenxa ukuthi khona esesikufundile, esesikubonile. Bakhona abantu esibashadisile ekhaya labafundi bengahlali khona. Then sabona futhi ukuthi kunamphumela muni ongemuhle ukwenza kanjalo. Ingakho manje sesithi asilungise ngoba kunomphumela ongemuhle ukwenza kanjalo. So ke manje siyanquma ukuthi ke ekhaya labafundi umuntu othi ke usedele konke uyihlukanisela uJesu Kristu. Uma ngabe kufika ukuthi uNkulunkulu ummisela ukuthi ashade, kuphela umuntu onemfundiso kaJesu Kristu. Imfundiso yondlela yokuphila isystem yombuso kaNkulunkulu. So ke ngeke kumuntu onganayo lemfundiso athi uzoshadisa ekhaya labafundi then emva lokho ahambe, because indlela yokwenza ayifani. 2, asikwazi ukuhlanganyela kumuntu sithi siyamhlanganisa ebe engakasithatha isinqumo sokuyihlukanisela uNkulunkulu ngokupheleleyo. So kusho ukuthi lezi zinto asazenze ezingamthokozi uNkulunkulu masithi nathi siyamhlanganisa, nathi sihlangana kunye naye. Then ke uma ngabe kusasa aqhoma idivorce, uma kusasa uNkulunkulu ehlambalazeka, nathi siyingxenye yalokho. So ingakho ke manje siyavumelana thina la ekhaya labafundi ukuthi sizohlanganisa abantu esebabona ukuthi ke banqumile ukuthi baphile embusweni kaNkulunkulu ngokupheleleyo, abasadingi lutho olwalelizwe olunye. Lokho bazalwane siyakwazi iverse lithini? Ezra chapter 10 verse 2. uEzra bazalwane kuyaziwa abe awuthathi ngaphandle kwabezizwe. So kuyaziwa nje ezweni kaNkulunkulu. Secondly, uJakobe siyamkhumbula uJakobe ebaleka ezweni lakubo waya ohlala nomalume wakhe uLabani. Ilapha afika athola khona amakhosikazi akhe, wasala abantwana bakhula, egcineni bagcina begana abafana bakhe njengesizwe, baqale beumndeni bagcina sebeyisizwe. So ke esikwenzayo abazalwane sizama ukubuyela empilweni ejabulisa ithokozisa ubaba uNkulunkulu esiyithola kokhokho bethu uAbrahama, uJakobe, uAbrahama, uIsaka noJakobe, lesizwe sakwa-Israyeli, kuze kufike ebandleni laqala ukuthi ke bekuphilwa kanjani. So ke sikwazi ukuhlanganisa sithi sishadisa abantu abangenayo impilo yasembusweni kaNkulunkulu. Siyabonga egameni likaJesu. AbaseKorinte besibini chapter 6 verse 14 to 16, or 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 16, and Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Sisekela ke lo mgomo okanye lo myalelo wokushadisa. Amen. Amen. Okulandelayo, ekhaya labafundi ababelekiswa okanye abatethiswa, abantu abangadele konke, abangazincamile, abangahlali khona full time ekhaya labafundi. Abo bantu banjalo, umuntu osuka ngaphandle athi ucela ukuthi ancediswe ngokubelekiswa okanye ngokutetiswa, asimvumeli ekhaya labafundi, asikwenzi oko,
ngoba wonke umsebenzi wesiwenzayo umsebenzi wasembusweni, umsebenzi kaNkulunkulu. Therefore ke ngoku asikwazi ukuthi sithathe umuntu ngaphandle simfake ekhaya labafundi sithi siyambelekisa, ngoba oko sabe sikwenza ngokuchasene nomyalelo kaNkulunkulu, ngoba lo muntu akadele konke, akazincamanga, usebhizi izinto zelilizwe, usebhizi izinto zezwe, usathanda izwe. Amen. Amen baba, siyabonga. Ngicela ukucacisa lento bazalwane. Kunomthetho olawula ezokuteta nempilo zabantu. That is why kuhulumeni walelizwe kunama governments. Kunama departments. Department of Health iwona ebhekelela izinto kanjalo. Now thina ke sisembusweni kaNkulunkulu, isystem yezempilo embusweni kaNkulunkulu ayifani yala ezweni. Isibonelo, asikholelwa emaphilisini. Sikholelwa egazini lika Jesu. Asikholelwa emgomeni. Yini umgomo? Le eyenziwa ama vaccines ne immunization eyenziwa prior ukuthi ingane izalwe, neyenziwa after ingane isizelwe. So isystem le indlela yabo yokuphila, asikholelwa thina kuleyo. Now sikholelwa egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha wavuka. Sikholelwa ezwini lika Baba uNkulunkulu, sikholelwa egazini lika Jesu. Now ukuthandaza kwethu konke, impilo yethu yonke ixhomelele, incike, ithembele kulezi zinto esengibalela: igama lenkosi uJesu, izwi lika Baba uNkulunkulu, igazi lika Jesu, umoya ongcwele. So ke manje asikwazi ukusiza umuntu ovela ngaphandle ngoba lenkolo esikholwayo, lenkolelo esinayo ayifunwa emhlabeni. Uhulumeni ushaya umthetho ukuthi abantu, ingane umuntu mayikhulelwe akahamba ayoxukuza, akahamba ayogoma. Then funeka ingane ilandelelwe ezempilo, itetelwe endaweni esafe. Then bese ke kulandelelwa ke ezikhuzana ama vaccines kanjalo kanjalo. So asikholelwa kulokho, and uNkulunkulu usambulela ukuthi leyo nto kune motive, kune purpose kaSathane behind abantu abangayiboni. Bacabanga ukuthi bayasizwa kanti abasizwa. USathane khonta itargetile abantu, uyabashape, uyabashintsha, ukhipha iDNA kaNkulunkulu ufake yakhe through lama vaccines. So umoya ongcwele sisambulele lokho. So ke manje kuyaliwa yimpi, and beside ukulwa kwabantu kuba lithi iBhayibheli asibambene inyama negazi, kodwa sibambene nemimoya namadlozi obumnyama emkhathini namaqhinga kaSathane. So ke ukuteta ukukhulelwa komuntu kuyimpi, kuyaliwa. Uma kuhlasela imikhuhlane, kuhlasela izifo, eteta ekhulelwe lomuntu, siyathandaza egameni lika Jesu. Uma ngabe sekushaya isikhathi sokuteta, uSathane uyalo, sikhuluma izinto bazalwane esisi-experienceile la ekhaya labafundi. Ingakho ngithe kunezimo esidlule kuzo zasivula amehlo, umoya ongcwele wakhuluma ngazo, ezisilidela ukuthi umoya ongcwele asisize simisele emgomo, sivelane lemgomo, ngoba sibonile ukuthi kunzima ukusiza umuntu ovela ngaphandle nomzalwane othi udele konke kodwa engahlali full time ekhaya labafundi. Amen. Kunzima ukusiza kanjalo. So ke umzalwane othi ngidele konke ngingwala ekhaya labafundi but engahlali full time, ehlala eceleni, ngeke sisakwazi ukumsiza ngokumtetisa ngoba sisempini. So angaba ingane yasekhaya labafundi kodwa asikwazi ukumtetisa engahlali full time ekhaya labafundi. Kuyaliwa spiritual. Secondly, ezweni kwisystem yakhona ebhedlela amanesi ayaqeqeshwa, aholelwe ini bazalwane? Bayokutshela abathembekile ukuba inesi nje kumsebenzi onzima kabi. Sinabo abazalwane njengamanje abadele konke akade bengonesi, bayayazi into yokutetisa nokusebenza ebhedlela ukuthi inzima kanjani. Omunye umama nje uze washo wathi wayethandaza njalo uma kufuneka atetise uba akafuni ukuthi kube khona ofayo, ngaba ingane ngaba umzali, angabikho ofayo, ngoba kuyenze indlela uSathane ahlasela ngayo uyafiwa. So kuba nama challenges athile, amademoni ayalwa, enza izinto ezithile enganeni, uthothi ingane ayisaphumi ngendlela efuna iphume ngayo. Kuba nezimpi nje enkulu kabi, kuyadrainana. Ngisho kahle, kuyadrainana bazalwane kakhulu. So manje
akube umuntu ohleli full time ekhaya labafundi, sibambisene simqondo omunye. Umuntu ovela ngaphandle ongahlali full time unendlela aphila ngayo le eyedwa yizedele konke, and mayifika ekhaya labafundi then kunendlela okuphilwa ngayo, and ngeke nje obesekhulelwe nje manje a-adjuste. So uyadinga ukunakekelwa, kodwa manje kunendlela ebesiqhuba ngayo engakafiki. So manje bazalwane lana njengoba ngingabafundi ngicela ukisho lento, angithi abafundi laba abanye basanda kusindiswa, izinto eningi abakazazi, abanye basalwa nempilo yabo nama-challenges, abanye uNkulunkulu sabadeliver emoyeni ethile. Wena ufuna ukuzosizwa labo bantu bazowathatha apha amandla, bengabi nawo namandla anele ukumela oyaba impilo. So manje ngenxa ukuthi phela kuyashadwa kuyazalwana, kufuneka abantu sibalekelele, sicela umoya ongcwele sikhuleka ngalawo mandla uNkulunkulu asiphe wona, sibasize, kodwa kube abantu esiqondana nayo, esi-understandana nayo impilo esiphela ekhalalani labafundi, simoya munye sinhliziyonye. Once kwaba khona ukungahoshelani, ukungazwani, ukungavumela ndlela thile, kanti lo muntu ufuneka tete, then usathana ungena ngalo ntuba, usengadaleka inkinga kuphi ekuteteni kwakhe. Sikubonile bazalwane, kuba tense makufuneke kuzala umuntu, but labana kwi-system yasezweni, uhulumeni walelizwe, umuntu uyazi ngizothola ini imali, whether umama uyafa, whether ingane yafa, akudoko eligayelwe mina leyo. At the end of the month noma nge-15 ngithola ini mina imali. Akunjalo-ke embusweni kaNkulunkulu. We really care about imphefumulo yabantu, and kufuneka siye uNkulunkulu siyihlambulule siyingcwelise. And wena kunezinto mawufika lana ebezikushala uhlala khona nomudele konke esingazazi thina, and uyafika lana vela awuyihlambululile kulezo zinto, and mhlawumbe futhi awukho awena ngazo. So awudilile nawo, ngoba la ekhaya labafundi siyamcela umoya ongcwele ukuthi adile nomuntu. Makukhona into ecashayo umuntu ayenzayo engekho right, ayi-expose umoya ongcwele. Wena wukho la ekhaya labafundi, akwenzeki lokho. Manje mawufuna ukufika la uzoteta, usufika uzoteta, then asiyazi impilo yakho nezimpi oyilwayo nezinqobile oyehlambulukile asiyazi, and thina sithwala ubunzima lana. Kuba tense wonke umuntu nje, kuyashintsha i-atmosphere, iyashintsha ekhaya labafundi makufuneke kufika umntwana. Ngisho kuyabonakala nje kuba tense, ubona ukuthi isimo sitense, and wonke umuntu uba kwi-prayer. Ungababona abantu behamba bephithizela beza ama-activities osuku egcekeni, kodwa spiritual kusuke kutense kuzwakala. Manje sidinga ukuba moya munye. Amen. Isizathi leso ukuthi akube umuntu ohlala kuphi bazalwane, full time ekhaya labafundi. Uma uzisho ukuthi uyingane yasekhaya labafundi but ungahlali full time, angeke sikutetise. Sikwenzile lokho ngaphambilini, sibonile ama-challenges, and uthola umuntu usetetile usehambile, siyasala nama-challenges, siyakhuluma ngawo, akekho yena, and uzobuye sezotete yesibili engazi ukuthi sabhekana nani eqaleni. So konke lokho bazalwane kuyasigqigqisa ndawonye, kungasisi phambili. Ingakho sekunemgomo-ke emisha ekhaya labafundi. Amen. Siyabonga. Exodus chapter 1 verse 20 to 21, 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 16, Isaiah 54 verse 13, Proverbs 22 verse 6. Egameni lika Yesu. Siyadlula ke kulomgomo. Sikhumbule ke bameli ukuthi yonke lento yenziwa ngokomyalelo kaNkulunkulu. Sijonga umyalelo kaNkulunkulu ukuthi uthini. Amen. Amen. Abatetiswayo, abachadisiweyo, abangatshatile asithethi ngabo. Hallelujah. Amen. Singena komnye ke umyalelo okanye umgomo. Ekhaya labafundi awavumelekile amapilisi, kwaye awangeni nokungena khona. Njengokuba singabantu abadele konke, abashiya isystem yelilizwe, imfundo yelilizwe nezibhedlele, sikholelwa ezwini likaNkulunkulu, sikholelwa egazini lika Yesu, sikholelwa emthandazweni nakumoya ongcwele. Yonke lo process umoya ongcwele uyiphethe yonke, ipackage yayikhona yonke kuya. Asidingi amapilisi, asidingi izibhedlela, asidingi ikliniki. Thina si right nje, si safe noNkulunkulu wethu, ngoba wasithembisa ukuthi wawusiphilisa zonke izifo zethu. Amen. Siyabonga bamakhabane. Ensimini yase-Eden isono singakangeni,
Akukho la ubaba uNkulunkulu mayesedale uAdam noEva wathi ke niyothembela emaphilisini. Inkosi uJesu mayifika ithi baba mayisithandaza lapha kuJohn chapter 17, labo ngephe bona ngibagcinile ngamandla egama onginikeze lona. Now nathi sinikezwe igama likabantu bazalwane lika Jesu. Njengoba sengishilo amaphilisi imotive yawo ukudestroya iDNA kaNkulunkulu. That is why ubabona abantu sebenjene emhlabeni. Nawe mhlambe nje ubungayi-understand nje lento asikusoli ingoba uyenziwa gradually. And abantu baphuza o-energizer, baphuza zonke lento izinto oba no booster oba bani. Abantu bayashintshwa uze kukhishwe i-character yobuNkulunkulu ophilayo kufakwe i-character kaSathane. So ke asikholelwa ke emaphilisini. And uNkulunkulu asikho isifo esimehlulayo. Welapha zonke izifo zomuntu. Kunabantu abathi ngiyile ngayo diagnosewa kwathiwa nginesifo esithile, kwathiwa ngidla amaphilisi, abagulisile wona lo maphilisi baba wese aba nama side effect amaningi, but the moment bewayeka impilo yabo yabangcono. Baningi esinabo la ekhaya abafundi abayeke i-chronic medication, then baphila base bethatha igama lika Jesu negazi lika Jesu. But asisizi abantu abangadelile konke. Futhi umuntu mayezoba nobuqili bokuthi ufuna nawe ukuzothandazelwa bese thudele konke, umoya ongcwele ngeke uzomkhohlisa. Sikhuluma ngomuntu othi ngikhathele yizwe nenkanuko yalo nezinto zalo namathemba alo, sengifuna ukuphilela uNkulunkulu ophila, ngiphile ngegama lika Jesu lodwa, ngithathe konke uJesu akushoyo. Lo muntu bese uzohlala ekhaya abafundi, then amaphilisi asiwasebenzise ekhaya abafundi. Ahlulekile amaphilisi bafowethu. Akuyonto ezazi sidaze ngayinkani bazalwane, because amaphilisi anjani bazalwane ahlulekile. And umuntu mayiqala le medication ye-HIV and AIDS abaningi ngithola ukuthi baba nama encounters. Baba nama encounters aphuphilwane esabisayo. Yabo abanye bangitshele kanjalo abawasebenzile. Kuba nezinto ezenzakalayo. Ngathula ngayilokhuza lento. Bazalwane ngathi sikhuluma ngeexperience. Kade selihamba uhambo lokuphila konke. Then umzalwane ma ekhuluma udaba lwakhe achaza isimo sakhe kwenzakalani, uyalalela. Bese uyibuza uthi njoba edla iphilisi ofuna beliyamsiza, mayilele ubona izinto ezistrange. Yini kanti? Lamaphilisi akhandwe ngezinto ezingamthokozisa uNkulunkulu. Yikho besuke bephupha kanjeni. And lo muntu mayifela ekhaya abafundi kufanele athandazelwe kuphume yonke lama spirit ngegama nangegazi lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wena ufuna ukutetizwa lo muntu osayifatha kanjalo. Haleluya. Amen. Nikhona bazalwane? Haleluya. Amen. Siyabonga igama lika Jesu. Ngithi angicacise ke lonto bazalwane ukuthi amaphilisi akhandwa ngezinto ezithile. Abantu batshelwa ngomlomo ukuthi bazosizwa kodwa uSathane uyazi ukuthi wenzani kubo. Siyabonga, qhubeka baba. Haleluya. Sizanika ke bazalwane amavesi okanye i-treatment uNkulunkulu asinike yona yezwi lakhe ukuthi asitye yona, singatye amaphilisi, siphile ngezwi, singaphili ngamaphilisi. Ngoba umuntu ophila ngamaphilisi akuphili yena, kuphila amaphilisi. Once i-treatment ukuthi uyiyekile, lo muntu kuyaphela kwakhe. Kusho ukuthi ke akusengomuntu ophilayo ngamaphilisi aphile emntwini okanye i-treatment. Ufile lo muntu ngokuphandle. So nathi ke sina i-treatment esiyifumanayo ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu asithembise yona ukuthi uma sithe sathatha izwi lakhe salifaka kuthi ngaphakathi, siyakuphila ngalo, asikuphila ngamaphilisi namayeza. Haleluya. Amen. Incwadi yabaseHebhere, Hebrews chapter 10 verse 38, uzifundele ke mbukeli. uMark chapter 16 verse 18, uMatthew chapter 8 verse 17, Isaiah 53 verse 4 to 5, 1 Peter 2 chapter 2 verse 24, incwadi kaJames uYakobi chapter 5 verse 14 to 15, indumiso okanye amahubo okanye Psalms, book of Psalms 103 verse 3, 2 Corinthians abaseKorinte besibini chapter 6 verse 17, abaseRoma Romans chapter 8 verse 11, Isaiah 59 verse 1. Uma uvizithela lo mavesi ke mbukeli mzalwane apho khona uzofumanisa ukuthi uNkulunkulu unako konke esikudingayo.
akukho sesibhedlela, akukho kwi-treatment. Haleluya. Uku-eda nje baba wami lapho lokho kushoyo, uJesu Kristu uthi amazwi engiwakhulume kini angumoya angokuphila. So-ke instead ukuthi uphile ngamaphilisi, awusayiphileli wena, amaphilisi aphila kuwe, kodwa sikhipha amaphilisi ufaka uJesu. Akuseyimi uphilayo kimi, kodwa uKristu Jesu ophila kimi. Uphila kanjani uJesu Kristu? Ngemfundiso yakhe, ngamazwi akhe. Amen. Haleluya. Siyedlula ke bangcwele. Umfundi wasekhaya labafundi akuvumelekile ukuba atyelele okanye avizithelwe ngabantu abangaphandle, itsho even nefamily yakhe ayivumelekanga ukuba izovizithela umfundi wasekhaya labafundi. Naye akasenalungelo lokuphuma engaphandle yokuvizithela ikhaya labafundi. Utata uzayicacisa ukuthi why, kodwa yonke lento ilungiselela kwa umfundi kaJesu Kristu ukuthi angaphazanyiswa zizinto zangaphandle, abe izinto zangaphandle ezishiyile. Ngoba abantu abasuka ngaphandle kusuka besiza belandelwa zizinto zabo, bethetha ilanguage yabo yangaphandle, nabantu abaphuma apha besiya ngaphandle bafika phaya bonganyelwe yimimoya engendawo, imimoya engcolile. So ukukhusela abazalwane okanye abafundi, asibavumeli ukuthi, asivumelekanga ukuthi siphume singena ekhaya labafundi. Amen. Amen. Uphendula umbuzo othi why. Sibonile, sifundile abantu ekhaya labafundi bafika ngezimo eziningi ezahlukene. Badinga i-mental healing, spiritual healing, emotional healing, and also physical healing. And istate sabo, ngizokwenza isibonelo, umuntu olimele kakhulu waba unconscious, umuntu othathwa wafakwa e-ICU, intensive care unit. Lo muntu lowo akakwazi ukukhuluma, akakwazi ukubona muntu, isimo sakhe sibucayi, and ngendlela esicritical ngayo ungafika wena nesakhe isimo umenza abe worse instead ukuthi abe ngcono. That is why ku-system yalelizwe ebhedlela kwi-ICU, even umuntu kuthiwa inkosikazi yakhe noma indoda yakhe noma ingane yakhe noma umzali wakhe ekwi-ICU, abantu abasuke bebuka isimo, icondition yalo muntu ogulayo, odokotela bethi akuvumelekile noyedwa azombona ngoba isimo sakhe sinjani, sicritical. Umhlaba bazalwane usishayile. Uma ungakambulelwa lokho ungakakuboni, ngeke uvume, ngeke uadmit. Kodwa uma uzohlala phansi uyibuka impilo emhlabeni bese uyibuka nawe impilo yakho, akusiyona lento uNkulunkulu ayisilethe siye emhlabeni. Sishayekile, we are badly hurt. Umhlaba usilimazile kakhulu, isimo sethu sicritical. So umuntu osuke eza kuJesu Kristu, la ekhaya labafundi siphakamisa uJesu Kristu oyinkosi. So isimo sakhe sisuke sicritical ngendlela ukuthi kahle hle ufana nomuntu okuyi-ICU. So ke manje ukuza kwezihlobo zithi zizobona lo muntu, then zifika nokulimala kwazo, nokungaqondi kwazo, nokungaze kwazo. Zifika kulo muntu ozosizwa ngempilo yakhe, mentally, emotionally, spiritually, even physically. Lo muntu isimo sakhe sibucayi, uphakathi kofa nokuphila. Ufuna kube careful ngayo yonke indlela ukuze lo muntu aphile, abuyele esimeni uNkulunkulu ayekade simisile ngempilo yakhe. So ke isimo sakhe sesicritical. Fika abantu lana nezinto bayahamba kade bemvakashele, uyasala umuntu confused. Angithi lo muntu useweak bazalwane. Weak. Kwakhona nje udele konke enye into edayo leyo. Ngoba ihlobo zakhe uyithanda, umndeni wakhe uyawuthanda. Then omunye umsebenzi akade uthanda, imfundo yakade ithanda. Ingane zakhe uyithanda, abazali bakhe yabathanda. But ngenxa yokufuna ukuphila okuphakade, uyafuna ukulalela enza imiyalo kaJesu. Then usahlahlala buya ahlaselo uSathane ngeconfusion. Abuye uSathane amhlasele ngedoubt. Then bafika abantu bazombona bakhuluma izinto ezithile. Siluza abantu abaningabi
abathatha iy'nqumo zokuthi badela konke ngenxa yokuthi imigomo ibingekho. Umuntu ahamba avakashe ekhaya, uyabuya usengenye into kanti uhambe ngenye into. Then ufika abantu abazomvakashela, then bafike bakhuluma izinto ezithile akade engafanele azizwe. Uyasala umuntu lana sinaye physically kodwa akasekho lana, usecabanga lento atshelwa yona. So ke bazalwane, akusona isibhedlela ngokwendlela yala emhlabeni, kodwa embusweni kaNkulunkulu ilana kuzophiliswa kulashwe khona abantu ngento eyodwa qha, ngoJesu Kristu wafa wavuka, ngezwi lakhe ngomoya engcwele, ngezwi likaNkulunkulu, ngegama likaJesu. So ke abantu bakwi-critical state empilweni yabo. That is why ke bazalwane ke sibonile, we have seen this, sine experience yalento ukuthi abantu bayalimala uma ngabe kunento nje inkululeko, unokuthi abantu basizakale baphile basinde, balimala kakhulu uma belokhu bexhumana nabantu bangaphandle. That is why ke ICU esibhedlela salelizwe uthi umuntu angabe sabona ngisho nomndeni wakhe. Lapho usuyazi ukuthi ayi sekusemseni kaNkulunkulu ukuthi uyophila. Amen. Ukuthi siphinde simbone or sesobona isidumbu sakhe sesomngcwaba. Kusemseni kaNkulunkulu ngoba kubi. So ke abantu abafika ekhaya labafundi bazalwane, once umuntu wanquma ukuthi udela kokuzala ekhaya labafundi, umuntu osebonile ukuthi impilo yakhe kubi. And kusele kancane ukuthi aye esihogweni. So kufuneka manje anqandwe ngayo yonke indlela, kufundiswe izwi kaNkulunkulu angaphazamiseki ngalutho. Mhlambe ke makwenzeka kanjalo, uNkulunkulu ngomusa wakhe, mhlawumbe umndeni wakhe noma abantu bakhe abakuba enyameni yakhe bophinde bambone esaphila, kodwa kube ukuthi impilo ayisafani. Uphile embusweni kaNkulunkulu ngentando kaNkulunkulu, kodwa ehlisi bayazi ukuthi ukhona uyaphila, uyaphefumula. Siyakwazi ukumbona ngoba bayamthanda abantu bakubo naye uyabathanda, kodwa sihlukanisa ukuthi siyakholwa, sifuna intando kaNkulunkulu, abakuba bakayifuna intando kaNkulunkulu. So ke ake sithi kuma ke indaba yokuvakashelana nje egameni likaJesu lapha ekhaya labafundi. Singiyabonga baba. Amen. Nazi ke incwadi emasizifunda ezisekela lo myalelo. Luke chapter 9 verse 62, Matthew chapter 10 verse 35, Galatians 2 verse 20, 2 Corinthians chapter 5 verse 15, Luke chapter 8 verse 19 to 21, no Mark chapter 10 verse 28 to 30. Hallelujah. Amen. Siyadlula ke ohambileyo ngoba esithi wohlulekile ukuhlala okanye ukudela konke nokuzincama nokuhlala ekhaya labafundi, wavalelisa ekhaya labafundi, akasavumelekile ukubuyela khona. Obehlala ekhaya labafundi ixesha elide full time, wafumana yonke into, wafunda, wafundiswa, wathi hambeni kwexesha wafumanisa ukuthi hayi akakulungele ukulandela inkosi uJesu ngenhliziyo yakhe yonke, impilo yakhe yonke, wacela ukuvalelisa nokushiya ikhaya labafundi. Lowo muntu akusavumelekile ukuba aphinde abuyele khona ekhaya labafundi. Amen. Incwadi esekela lokho, Incwadi esekela lokho, Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. isizathu sokuthi sifake lo mgomo bazalwane, kube nabazalwane esihlale nabo ekhaya labafundi bathi bayavakasha emakhaya. Ma bafike emakhaya bafike bashayeka, wabuya umuntu ekhaya labafundi wafihla izono zakhe, uNkulunkulu wasenzela umusa wayidalula, but waphinde futhi umuntu adecide ukuthi aphinde futhi ahambe noma esedaluliwe kunjalo ekhaya labafundi, wamukeleka waxolelwa, but aphinde futhi anqume umuntu ukuthi uyahamba futhi ekhaya labafundi. Sikubonile lokho. Sinabantu esibakhululile bethi badele konke since saqala ngo-2010, abaningi kabi ebebehla benyuka, umuntu ahamba ekhaya, unokuthi umuntu akhule spiritually, umuntu akakhule spiritually. Sikubonile lokho. Manje ke lithi izwi likaNkulunkulu ngizocela silifunde Hebrews chapter 6 verse 4 to 6. Sikubonile bazalwane, hayi ngoba siharsh, hayi ngoba sirude, akusisizanga. Ekhaya labafundi sifundiswa umoya engcwele ukuthi sithandane, sithanda abantu bonke, kodwa abantu bathathe iadvantage kabi yokuthi
sithambile ngenxa yothando lukaKristu. Then at their expense kwalimala bona. Manje ukuze sivikele laba bakhona ekhaya labafundi aba serious ngoNkulunkulu, bangaphazanyiswa ilabo bantu okutholakala ukuthi kahle hle bebengakayinqomeli, bebengadecide umuntu ahambe aphinde futhi abuyele entweni ekade esithi useyishiyile, aphinde futhi aqale kabusha abuye ezekhaya labafundi. So ke sesithatha isinqumo sokuthi umuntu makadecide ukuthi uyahamba ekhaya labafundi angabe sabuyele ekhaya labafundi, akasamukelekile. Umuntu okade ehlala ekhaya labafundi wathatha isinqumo sokuthi uyahamba, akasamukeleke ekhaya labafundi. Ngicela ucacisa lokho ke. Ikhaya labafundi, abantu abahlala khona bafunda ngoJesu Kristu, angithi bazalwane. Amen. uJesu Kristu sendaweni zonke. Then akusho ukuthi uma ungasamukelekile ekhaya labafundi kuyafundwa, siprotect abantu abasuke bekhona abanezimo ezahlukene, bangaphazanyiswa wena ngoba nje ubuhambile nje ekhaya labafundi bebekuthanda abazalwane ngendlela exakile, babuhlungu nje ngokuhamba kwakho. Manje futhi uma lokhu ubuya uhamba ubuya ubenza babe weak nabo ukuthi nabo bahalele ukuhamba, bakhumbule emakhaya. Enkathi wena kuvaleliswa ukuthi uyahamba, kubuhlungu laba baselwa nabo ngabe bayajabula ukuya emakhaya, basalwa nabo ukuthi ngidele konke kufanele ngi-adapte kule mpilo entsha. So bayaphazamiseka abazalwane ngendlela ezahlukene. Akusikhona ukuthi uma usunqatshela ukubuyela ekhaya labafundi usubona ukuthi ayi ngampela ngenza iphutha ukuthi ngihambe ekhaya labafundi ngiyafuna ukubuyela. Uma unqatshelwa akusikhona ukuthi unqatshelwe embusweni kaNkulunkulu, akusikho ukuthi unqatshelwa kuJesu. Ziningi ingcebo zikaNkulunkulu, maningi abamandla khona, akhonza uNkulunkulu, asaba uNkulunkulu. Thola lelo bandla lelo, umukelekile embusweni kaNkulunkulu uma uphendwa inhliziyo yakho yonke. Umukelekile kuJesu Kristu as long usaphila la emhlabeni. Uma ubona izono zakho uphenduka, uvuma uJesu, then uthi inkosi ngiyayibuyisela kuwe, umukelekile embusweni kaNkulunkulu. Kodwa ekhaya labafundi ngoba kunendlela yakhona yokusebenza, sifunda ngoJesu Kristu, and imfundiso kaJesu ziwumoya, ziyamelana nenyama yethu. So ke manje kumele singaphazamiseki ngoba nathi siyazabalaza, sisempini semzabalazweni. So manje ngokuhamba kwakho uma usuthi uyabuya uyasiphazamisa ngoba wena isikhathi uhambile khona lapho isiqhubeke khona uMongcwele esifundisa. Masubuya wena wazi ukuthi sesikuphi, sifuna siqale phansi manje sibuyele sosiza wena. No, so kungcono uyibusele kuJesu, uyibusele embusweni kaNkulunkulu, sesihlangana kuphi khona ekhaya ezulwini. Ngicela ukucacisa lokho bazalwane ukuthi awurejectiwe embusweni, awurejectiwe kuJesu Kristu, and akhona amabandla asebenzayo angafika kusize. Sikhona ingceko nengcekazi kaNkulunkulu eyafike zikusize spiritual ukhule. It's just that thina ekhaya labafundi nje sinendlela esisebenza ngayo. Amen, siyabonga. Hallelujah. Ubani? 1 John chapter 2 verse 1 verse 19. Funda ke ma. Baphuma kithi kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma bebengebakithi bebeya kuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Akusiyona experience thina manje ekhaya labafundi esihlangana nayo kulesi sikhathi, into endala. Ingceko uMphostoli Johane bahlangabezana nezimo enjalo, behamba nabazalwane kudelwe konke kulandela uJesu, kufunda ngoJesu, kwenza umsebenzi wombuso kaNkulunkulu, baphuma abazalwane. Uyabhala la uJohane ukuthi hayi bazalwane ngiyaniqinisa, ngoba kwakubuhlungu bazalwane, ngiyaniqinisa labo bantu bebengesiba bethu, bebephakathi kwethu kodwa ngesibe bethu, that is why bagcine bephumile. Into endala leyo bazalwane. So ke angazi uma uHebrews wafundile yini ukuthi ke akunakwenzeka. Right, ngicela ke siwafunde kancane ngoba lela mavesi nje obelandelana nje ayahlangana bazalwane. Hebrews 6 verse 4 to 6. Yes. Ngokuba akunakwenzeka ukuba labo aseke bakhanyiswa banambisa isiphiwo sasezulwini, benziwa abahlanganyeli kumoya ongcwele, banambisa izwi elihle likaNkulunkulu namandla ezwe elizayo, babuye bahlubuka. Akunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo obala. Lo mzalwane ubedele konke, wavalelisa ekhaya, wabachazela ukuthi manje ngiyofunda ngoJesu, wahlukana nazo zonke izinto, oshisayo washisa izinto.
then wafika wahlala ekhaya labafundi. Kuyiqiqi umzalwane usenjani futhi manje ekhaya labafundi? Useyahamba. So usenambithisise ngoba sizama ukupractice impilo yasekhaya ezulwini. Sizama ukupractice ukuhamba ngomoya ongcwele. Sambe ngezwi kaJesu ngemiyalo kaJesu. Asikakubambisisi konke bazalwane, nomphostoli Paul wakusho lokho, nathi sisho njalo. Asikakubambisisi konke. Usuku njengoba sihlukanisela uJesu Kristu usuku nosuku njena, siyazama ukulwa nempilo yethu. Inyama ikhanuko kwenyama, umoya ufuna okwakhe. Siyalwa simelana nenkanuko yenyama usuku nosuku. Umzalwane gweqeqe useyahamba umzalwane. Ayike uJohane lana ke uyasikhulula. Uthi hayi bengesibona abethu. So ke nathi sisho njalo ukuthi hayi kusho ukuthi lo mzalwane ubehambele ekhaya labafundi bengenjani? Bengesiyo nowethu. Kubhlungu njalo kufanele sidina lokho buhlungu ngoba besimthanda, sazi ukuthi simunye and siyayazi ingozi yangaphandle. Then ke njobe sedecide ukuthi uyahamba, then isinqumo sakhe ekhaya labafundi akuphoqwa umuntu. Njengalokho umuntu engaphoqwanga ngokuze ekhaya labafundi. Manje sithi ufuna ukuhamba futhi kanjani futhi akaphoqwa. Since ke akusithini esidecide ngempilo yomuntu, uye umuntu onqumayo ukuthi ufunani empilweni yakhe maqondana nokuthokozisa uNkulunkulu. Thina uze siziprotect, sivumelane ngale mgomo ukuthi ayi ubengesiyena umzalwane wethu, since ngesena umzalwane wethu khona lapho baseKorinte umphostoli Paul ethi khona mkhipheni 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5 khona iverse lapho lithi lo muntu owenza okungesikhona okungathokozisi okubo ngamanyala mnikeleni kubani? KuSathane. So manje mnikeleni kuSathane, nathi ke manje lo mzalwane fanele simkhiphe enhlizweni yethu. Sithi hayi kusho ukuthi uyidecided. Asisho ukuthi alikho ibandla angakhonza kulona elingamsiza afike ekhaya ezulwini, asisho kanjalo. Kodwa thina sifocusile ngale ndlela uNkulunkulu asambulele ngayo ngomoya ongcwele ukuthi sifunde ngayo bese sisebenza ngayo embusweni wakhe njengoba sihlela ekhaya labafundi. Into esidila ngayo ekhaya labafundi umbuso kaNkulunkulu, intando kaBaba uNkulunkulu kuphela. So ke but my decide ukuthi uyashiya ekhaya labafundi yakwenye indawo, then ke thina simthatha ngokuthi ke ubengesiyo nowethu, ube phakathi kwethu. Akaqhubeka uJohane kule ncwadi esifunde kuyona ukuthi ke kwenzakalani ngalabo bantu labo, kodwa usho lokho naye okhomba ukuthi into engaqali ngathi. Lithini uvesi bani lo? 1 Corinthians chapter 5 verse bani? Verse 5 ufunda ke baba. Onjalo anikelwe kuSathane kukho ukubhubha kwenyama, ukuze umoya usindiswe ngosuku lweNkosi uJesu. Nomphostoli Paul naye bisathi uJohane lesimfundile. Nomphostoli Paul naye wabhekana nesimo, ethola ama-report ukuthi abazalwane akabaholayo abangaphansi kwakhe benza izinto ezingafanele kwenziwe embusweni kaNkulunkulu, abantwana baNkulunkulu. Ubhala incwadi ubhalela abazalwane ukuthi mkhipheleni ngaphandle, akafanele abe ingxenye yenu. Lana ke ekhaya labafundi asikhiphe umuntu ngaphandle. Umuntu udalulwa umoya ongcwele ayikhiphe yena. Lo muntu mayesephumile ayike asamvume ukuthi abuye ekhaya labafundi. Ingakho sithi lento asikhulume manje. Senzela ukuthi wena ozodecide ukuthi uyathanda ukuze ekhaya labafundi uze uswazi ukuthi unqumile, and uma ngabe uzohluleka usuphathe ekhaya labafundi, yazi kungakenzeki, yazi kungakenzeki ukuthi nanka ama consequences. Siyabonga egameni likaJesu. Hallelujah. Ngicela ukubuza u1 John chapter bani? Chapter 2 verse 9. Okay. Bazalwane u1 John chapter 2 verse 19, no Hebrews chapter 6 verse 4 to 6, 1 Corinthians chapter 5 verse 5. Ngabo ke abasekela lo mgomo wabantu abahambileyo obuhlulekile. Amen. Nifunde kahle lamavesi, uthandaze before ufunde, then uma sulifundile uvale iBhayibheli ucela umoya ongcwele akwambulele ukuthi isho ukuthini lento. Liwumoya izwi kaNkulunkulu, awulifundi ngenyama. Awulifundi ngentukuthelo ukuthi udukuthele, awulifundi ngoba ucasuka ngeenga ukuthi njengoba sikhuluma njena nje usicasukele, cha awulifundi kanjalo. Cela nje umoya ongcwele, ngicela umoya ongcwele ungambulele ukuthi isho ukuthini lento, uzokusiza umoya ongcwele egameni likaJesu. Siyanithanda abazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Siyedlula ke bangcwele. Ekhaya labafundi sinabantu abashadile. Umfundi oshadile owesifazana onomyeni ongakholwa okanye ongadele konke nongazincamanga uvumelekile ukuya ekhaya ukuyokwenza inkonzo kumyeni wakhe ngexesha
ayokwenza inkonzo ngalo. Noba uhlala ekhaya labafundi full time, kodwa kukhona ixesha apho akubuyela ekhaya ukuze ayokwenza inkonzo emyenini wakhe. Lo mzalwane ke ungumama uvumelekile ukukwenza oko. Siyixhasa ke lencwadi yabaseKorinte bokuqala, 1 Corinthians chapter 7 verse 14. Amen. Hallelujah. Ngicela ukucacisa futhi la ngigcizelela egameni kaJesu. Inhloko yekhaya indoda. Uma indoda kuyiyona ethatha isinqumo idela konke, ayisakwazi ukubheka kuphi. Ithi inkosi uJesu lowo oshiye umkakhe nani nabantwana. Leli verse u1 Corinthians chapter 7 verse 14 livuna umuntu ongowesifazane ongesiyona inhloko, yena unenhloko ngaphezulu kwakhe. Then kodwa uyena umbulelwe ivangeli lika Jesu Kristu wathatha isinqumo sokuthi ufuna ukudela konke okweza landela uJesu Kristu. Lo mzalwane uvumelekile ukuza ahlale full time ekhaya labafundi, kodwa uma kunezinto ezimdingayo ezingaxabani nentando kaNkulunkulu ukuba ayozenza enhlokweni yakhe, then uyavumeleleka ukuthi kwenziwe kanjalo. Ngaphandle mangabe ke inhloko yakhe ingayifuni impilo aseyithathile ebese ithi yamdivorsa, then ke usekhululekile ke. Mayese ehambe eyohlala ekhaya labafundi inhloko isimlahlile, then ke usezohlala ekhaya labafundi full time, usefana nowesifazane ongashadile. Elithi iBhayibheli khona abaseKorinte, ongashadile unakekelo kwani owenkosi. But uma inhloko yakhe ithi hayi ngisakuthanda kulungile, hamba uyohlala lapho ufunde, kodwa mangikudinga ngizocela ukuthi ubuye, then umuntu esimene sikanjalo ngoba lo muntu akamlahli akamdivorce, then ke uzoze ezohlala ekhaya labafundi athobele inhloko yakhe eyokwenza inkonzo engaxabani nentando kaNkulunkulu. Hayi ukuthi asuke ekhaya labafundi aye enhlokweni ayokwenza into exabana nentando kaNkulunkulu. No. Ngithemba ukuthi icaca kahle lapho bazalwane. So ke why owesilisa yena ngingabi njalo, ngingathi uyinhloko vele yena. So mabe umuntu eyinhloko inqumo ivela kuye. So owesifazane ongaphansi kwakhe, but owesifazane khona ongaphezulu kwakhe. So kumele ukuthi ke amthobele ngokusho komyalo wani wenkosi. Lapho siveza into ukuthi umuntu uma engakasizakali asimlahli, kodwa lo sesizakele kumele azihlukanisele inkosi ngokupheleleyo. So ke lo shadile emvulelwe ivangeli kaJesu Kristu efuna ukwenza intando kaNkulunkulu, umukeleke ukuthi azohlala ekhaya labafundi. Uyavumeleka futhi uvumelekile ukuthi avakashe ngenxa yomnyeni wakhe oyinhloko ayokwenza inkonzo. Amen. Wena ongashadile ke cha, awukho umthetho, alikho izwi esingalikhotha lithi wena singakusekela ngalo ukuthi sikhulule ukuthi uyovakasha ekhaya. Instead izwi esingalikhotha elilahlayo ukuthi akekho umuntu othi esebeka isandla sakhe egejeni abese ebheka kuphi emumva. Uma umuntu engazonda abazali bakhe, uma umuntu engadeli abazali bakhe, akangifanele, ngeke umfundi wami. Lisho njalo kweniswa. Amen, siyabonga. Hallelujah. Sidluleke kukhona umuntu ongaphandle othi athande ukufunda okanye ukuzobona ikhaya labafundi ngenjongo zokufunda inhlalo yakhona nempilo yakhona. Uvumelekile lo muntu ukuba eze ekhaya labafundi, kodwa unikwa insuku ezisixhenxe, 7 days, kube kanye once off. Emveni koko ke abuyele ekhaya, apho ke ayakuhlala acinge ukuthi uyafuna na ukuyohlala ekhaya labafundi full time nokudela konke nokuzincama. So umzalwane onjalo okanye umuntu onjalo ongazange alibeke inyawo ekhaya labafundi uyavunyelwa ukuba eze azokubona, kodwa ke unikwa nje only 7 days ehlala ekhaya labafundi ejonga okanye efunda impilo yakhona nenhlalo yakhona. Emveni koko ke akhululwe abuyele ekhaya ukuyocinga ukuthi yini ayifunayo ebomini bakhe. Lo mzalwane ubalelwa insuku eziyi7 esekhaya labafundi
lingabalwa isuku afike ngalo nesuku ahamba ngalo. Uzawuhlala 7 days full time ebuka impilo yakhona egameni lika Yesu. Amen. Mawumzalwane efike ngomsombuluko, wafika ekuseni ngo-9, usuku lalo msombuluko asilubali, siqala ukubala ngolwesibili. Then uma umzalwane ezohamba ngolwesithathu, ulwesithathu asilubali. Mayahamba ntambama ngo-5 ngolwesithathu asikubali, sibala usuku oluphelele ehlele ekhaya labafundi. Isizathu uzokwenzani lo mzalwane? Njengoba sikhuluma kanjena akakaze afike ekhaya labafundi. Laba seke bafika ekhaya labafundi abasavumelekile. Into abangayenza ukungena nje ku-Theocracy Networking Embassy bafunde babone, hayi ukuza literal ekhaya labafundi. Umuntu angizwa unless lo mzalwane, thank you, unless lo mzalwane nquma ukuthi udela konke uzohlala full time ekhaya labafundi, yes ke uvumelekileke. Kodwa mayithi usafuna ukuzobona kanti useke wafika before, akasavumelekile. Ovumelekile ukuze ekhaya labafundi ozobeqala ngqa ukufika. Ngiyayiqala mina lempilo elokhuzane engizwayo, hayi lento engizwayo angiyazi. Then umuntu wakithi uhambile wathatha isinqumo wasichazela ukuthi usedela konke nje useyophilela uJesu Kristu kuphela. Ngesiphinde simbone, angiyazi mina lonto. Hayi kodwa nami ngiyafisa ukuyazi lento, ngiyafisa ukwazi ngalento. Mina ke singifisela mina uthi ngazi. Uvumelekile ukuthi uze for 7 days. Ngicathi icacile bazalwane. Ivesi elisekela lokho Luke chapter 9 verse 23 to 26, incwadi kaLuka sahluko sesithoba 23 to 26 ama verses. Amen. Siyadlula ke. Ekhaya labafundi asinaye umfundi othi udele konke ehlala ngaphandle, ongahlali ekhaya labafundi full time. Kanti kusho uthini udela konke? Ngoba uma udela konke udela nani? Nekhaya. Ekhaya linenkathazo, kufanele ulimanage, kufanele eqhubeke impilo. So ke uma uthi udela konke, udela ngisho ekhaya lakini noma lakho, udela umndeni, udela ihlobo, udela umsebenzi, udela imfundo yakho, udela ibhizinisi yakho. Uzohlala full time ekhaya labafundi. Ukudela konke kusho ukuthi ngilandela uJesu, ngifundiswa ngoJesu, ngifunda ngoJesu Kristu. Mase ngifundile, uMoya oNgcwele nguye ongigcwalisayo, angisebenzise ngokuthanda kwakhe la ethanda khona. Kusho ukuthi once wathi ulandela uJesu uyafunda ngaye, ufunda mase uqeda ukufunda ufunde nje phela kugcine kanjalo, emva lokho uzosebenza. Then ke asekho isikhathi sekhaya, udela konke. Ngaphandle mawuholwa uMoya oNgcwele, kungesiwena oyinqumele, then ke asazi ke sicela ungangeni lapho kwamanje. Kodwa sisakhuluma ngokuthi wena udela konke nekhaya. Awukwazi ke uthi udele konke uyingxenye ekhaya labafundi uhleli emzini wakho. Awukwazi ukuthi uthi udele konke uyingxenye ekhaya labafundi kodwa uhleli kuphi khona? Emzini wakho. Uhleli kwakho noma uhleli kini. Kanti udela konke. Usho kanjani ukuthi ngiqashiwe umnyango wa-education, ngiyasebenza kwa-education, kodwa usho ukhuluma uhleli kuphi? Uhleli ekhaya. Hawu, ubani uvuka la ekhaya, ulala la ekhaya, udlala ekhaya, kodwa usitshela ukuthi uqashiwe. Kanjani? Impossible lento bazalwane. Uyahamba endaweni onjani? Osuyihlanganise nayo, osunesivumelwano nayo, uhlale khona, usebenze khona. Then siwaye abantu ke ngokwalelizwe bahlala emakhaya, kodwa isikhathi esiningi basichitha kuphi? Ngoba bafuneka emsebenzini. Umgomo wasemsebenzini othi ngidinga ngo-8 to 4 or past 4 nsuku zonke. And futhi uyasayina ukuthi ngema sikudinga even after hours sikuthole. So ke okwasezweni ke lokho ke okumbuso kaNkulunkulu kaJesu Kristu kusho ukuthi uba kuJesu full time, udela konke. So ke ikhaya labafundi lenzelwe lokho, uzofundiswa ngoJesu Kristu,
ufundiswe ngentando kaNkulunkulu, ufundiswe ngezwi kaNkulunkulu, ufundiswe ngokusebenza embusweni kaNkulunkulu. Then umoya ongcwele nguye, hayi umuntu, hayi ubaba uSibiya. Umoya ongcwele nguye ozokusebenzisa ngokukhetha kwakhe, ngokwesiphiwo akuphe sona. Then lapho azokusebenzisa khona, kusho ukuthi indaba yekhaya lakho nekhaya lakini iphelile. Amen. So ke mawuthi ke uhlele ekhaya udele konke, cha awukadeli konke. Kungcono utshela abantu ukuthi udele ingxenye. Yeah. Ngoba umuzi wakho nehlobo zakho nomndeni nendawo yakini awukanjani yona awukadeli. Udelile okunye kodwa hayi konke. Thina sikhuluma la ukuthi ekhaya abafundi ihlala abantu abadele konke. Musu ukusebenzisa igama elisetshenziswa abantu abadele konke, wena usahlala emzini wakho awudelile konke. uPetro washiya ini amanethi, wathi sishiye konke buza uJesu, senze njani siyozuzane. uPetro lapho uJesu ayikhona wenjani uPetro? Uma ufundisa izo chapter 1 sekufuneke ureplacewe uJudas Iscariot. Bathi asithola umuntu ozoreplace isikhundla sika Judas Iscariot obekade nathi inkosi iqala kwaze kuba iyahamba, obekade njani hayi umuntu obekade ebuya hamba yohlala ekhaya engazi ukuthi bekwenzakalani, umuntu obebona yonke into, ezwa yonke into inkosi ekade ifundisa iyenza eyibona. So sifuna lo muntu azoreplace ngoba uJudas Iscariot wayekade enenkosi, uyena odisadele ukuthi njani ahambe. Ingakho lapha kuleli linye iphuzu ngaphezulu lithi ke umzalwane odisade ukushiya ekhaya labafundi akasamukile ukuthi abuye back, ngoba kunekwenzeka ukuthi usunambithisile uphinde wenze njani futhi uphinde ubuye. Leli verse noma leli verse leli ukuthi uJudas Iscariot wayehamba noJesu kodwa uyena waphuma wayodayisa uJesu kuphi khona kuba Farisi kuba Juda, waphindwa sindiswa instead wathi mesebothwenza iphutha ngenxa ukuthi umoya ukuhlubuka wasubusa kuyena. Leli gama lithi it is impossible, ubani wabhalelwa amazwi lawo kumaHebheru? uPaul. It is impossible, so akunakwenzeka ukuthi umuntu esenambithisile. uJudas Iscariot ngempela kunjani? Akwenzekanga. So ke abantu bayikhohlisa bacala ukuthi kuzokwenzeka. Once wathatha wadecide ukuthi ulandela uJesu, ulandela uJesu impilo yakho yonke, iyona lifestyle yakho leyo, kuze kufike uJesu alande ibandla noma unifice sokuloku uhambe ekhaya ezulwini. Siyabonga abazalwane. Hallelujah. Siqhasa lo mgomo okanye lo myalelo ngencwadi yeActs, Izenzo chapter 2 verse 47. Seyifundele ekhaya umlaleli. Yeah. Siyadlula ke bazalwane. Umfundi ohlala full time ekhaya labafundi akavumelekile ukuxhomana okanye ukufonelana nomuntu ongaphandle obefudula ehlala ekhaya labafundi full time waze wahamba kuba esithi wahlulekile impilo yasekhaya labafundi neyokudela konke. So umuntu olapha ngaphakathi ohlala full time ekhaya labafundi akavumelekanga ukuthi aba nobudlelwane okanye abe nonxulumano nomuntu ohlubukileyo okanye omkileyo washiya ekhaya labafundi ukuba esithi wohlulekile. Amen. Amen. Siqhasa ke lo mgomo ngencwadi yabaseKorinto bokuqala chapter 15 verse 33 kanti nencwadi ka1 John chapter 2 verse 19. Amen. uJudas Iscariot asithola ukuthi abapostoli bashiya uJesu baqala phansi bayofuna uJudas Iscariot ukuthi ukuphi, wathi masehlubukile wahamba, basala abapostoli lana baqhubeka noJesu. So ke umzalwane kade ehlele ekhaya abafundi uma ngabe esehambile u1 Corinthians chapter 15 verse 33 ukujwayelana nababi kona lisuyiphatho kunjani? Thina sizama ukuphila ubungcwele ekhaya labafundi gelekeqe. Bathi umzalwane mayidisade ukuhamba ekhaya labafundi, wena mzalwane usekhaya labafundi ke yini ozoxoxa nomuntu ongasafuni ukuhlala ngokwemiyalo yenkosi yethu uJesu Kristu? Kusho ukuthi nje ubulokhu uxhumana naye nje ufonela naye khona izinto enazo ixoxa kuwe ezizolokhu zikungcolisa, nawe sogcina sokubona unjani, nawe usuphumela ngaphandle. Right, ake senze isibonelo ngokwesystem yalelizwe. Kulelizwe isikole kuyafundwa ekoleni, kunephoyisa egethini, kuvumele ukuthi kuvakashe abantu bezobona izingane la esikoleni. Ngelilanga kufika umuntu uthi hayi ngizocela ukubona umngani wami lana ufunda la ngaphakathi.
livume ubani umngane wakho, hayi usibani bani wasibani bani ufunda ugrade bani ku-class number bani, then ahambe livume iphoyisa, kezwakala qhuqhu isibhamu usemdubulile. Then umuphi action ozothathwa isikole after that incident? So qinisa ini ukuthi umuntu ozofika lana, yabona, uma sekutholakala lo mfundo okwafunda la ekhaya, ngisho umfundo wayefunda la ekhaya wayezwana lo muntu bejwayelene, wafika onakala le ngaphandle ngoba imxakile indaba ukuthi afunde la esikoleni. Useyaphuma ngaphandle lapha uthola eminye imimoya, uyabuya uzobulala lona ngoba kunezinto akade bezazi beyixoxa futhi kade benokuxhumana. Kodwa manje ufele kuma premises akuphi asesikoleni. So isikole kumele sithathe further action ukuthi siqinise ini imithetho. So ke imigomo ekhala abafundi ithi ayifane nalokho. Angikhulumi nje manje ngoba uhulumeni usivumela yonke into ezikoleni. Ayingane ayisashawa sekwenziwa noma enjini. Ngikhuluma ngesikhathi thina sethu kwa umthetho oqinile nakwezinye indawo la usaqine khona. So kunemigomo and angiphathi mase kwenzeke isimo esithile sibhlungu, then kuyabiza ukuthi umphathi wakuleyo ndawo athathe izinqumo ezivikela eziprotect abantu abakule ndawo abangaphansi kwakhe abaholayo. So imigomo ekhala abafundisi imisela lokho ukuthi ke lo muntu njobe sehambile ekhala abafundi useyingozi, useyisitha lana. Wena manje ma usehlele ekhala abafundi ukuxhumana naye utholani kuyena? And this why sithi ke ukuvakashela nakukho ngenxa yezimo efana nalezo sivikele ekuthenini abazalwane abasele lana bangaphazamiswa abantu asebethatha isinqumo sokuthi bahambe ngaphandle, nabantu abangalifuna ivangeli okudela konke lokuthi balandele uJesu Kristu bangathi ngizovashela umngane wami kade ngimazi, ngifonela umngane wami kade ngimazi, then ukhuluma izinto yena aqhubeka phela ngazo ngaphandle kanti wena usuphile enye impilo. We are trying to protect abazalwane. Amen bazalwane. Ukongeza kulamazi athethwa ngutata, kuvamile okanye kuqhelekile, ngicima nani babukeli niyayazi lo nto ukuthi umuntu uma eshiya indawo ebekuyo okanye ikhaya lakhe ulishiye ngoba esohluleka ukuthobela, ulishiye ngoba engafuni ukuphathwa, ulishiye ngoba enezimfundo esamkela imfundiso zangaphandle, ukhushwa imfundiso engeyo yasekhaya ngaphandle. Uthi ukuthi uma sengaphandle lo muntu uyingozi apha ekhaya besuka khona, angayipoison ebantwaneni balapha. Ingakho ke ngokukhusela labantwana balapha ukuthi ninganxulumani, ningafonelani naye ubani ngoba engekho nje uhlulekile and uzawunithela ngalo poison apha aphume ngawo. Ukanti umuntu obephume ngendlela engekho right waze wazibona uyabuye azokuzithoba okanye uye napha ngaphandle uyakwazi utshintsha engabuyanga, atshintsha azixelele ukuthi indlela ebendimke ngayo ayikho right ekhaya labafundi, kodwa ngoku ndiyatshintsha ndizawuphila right. Amen. So abazalwane mabayazi ukuthi ukhuselwa kwathini ukuthi singangcoliswa impilo yalo muntu okanye i-character yalo muntu ebhedayo emkhuphe ngaphandle, uSathana ambizele khona ngaphandle ngayo. Amen. Siyabonga kakhulu tata. Kanti ke futhi ke bazalwane, njoba lo muntu ehambele nje ekhala abafundi, kungenzeka ukuthi khamba umuntu usedadisha wabona yonke into, uyazi ukuthi ubani ndobuthaka buphi. Mayiqhamuka uqhamuka ngobuqili, usibani bani ngoba uyamazi vele ukuthi ubuthaka kanjani. Then kanti lo mzalwane akakazibone ukuthi njobe ebuthaka kanjena nje lo sengaphandle usengena ngalobo buthaka, mhlambe lo buthaka bakhe futhi naye akabazi. So ngathi bexhumana lana kungena umoya omubi kulo mzalwane, futhi usebona mhlambe ngenzeka khamba umuntu olaziyo futhi ivesi, and uyamazi ubani ukuthi ivesi akalazi, vele usanda kufika futhi nasekholweni usemncane, then uyabazi ubuthaka bakho obuthile, then uyingozi lo muntu osehambile. Nje ubaba esho ke njena ke we are trying to protect. Sinabantwana abancane lana, sinabantwana abasanda kufika ekholweni, sinabantwana abangadala ekudeleni konke. We have to protect bazalwane. Amen. Siyabonga egameni kaJesu. Ekhaya labafundi kuvumelekile ukuba umuntu othe wafunda ngempilo yasekhaya labafundi wathatha isigqibo sokuba naye ufuna ukudela konke nozokuhlala khona, akawuchazele kakuhle umndeni wakhe okanye ifamily yakhe ngohambo lwakhe olutsha lokudela konke, akabazise ngokucacileyo ukuthi
yena nalo uhamba lithathayo ngoku ukuze ekhaya labafundi. Thank you so much, Amen. Baba. Thank you so much. Hallelujah, bazalwane. Amen. Umzalwane othi ke hayi sengizwile imigomo, inhliziyo yami ifuna uJesu. Umoya wami ufuna umbuso kaNkulunkulu. Ngifuna intando kaNkulunkulu, ngifuna icebo likaNkulunkulu ngami. And ngifuna indawo la ngizofundiswa khona ngoNkulunkulu ophilayo. So lokho esengikuzwile umoya wami uthi yes. Ngiyanquma manje ngizekhala abafundi. Ngidela konke, ngishiya konke. Then lo mzalwane sicela ukuthi angavele ezekhaya labafundi, akaqale ahlale phansi nomndeni nezihlobo nabangani bakhe nomakhelwane makuphosebule amakhelwane, ama-colleagues akhe ade sebenza namoto ade sebenza, bonke abantu abangaba ne-concern uma ngabe bengasamboni, bengasamthole engcingweni, abacacisele kahle, aqale ngomndeni wakhe, abacacisele kahle ukuthi nasi isinqumo asithathayo, engakeze ekhaya labafundi, abacacisele futhi ukuthi ke lapho yakhona imigomo yakhona lesithulayo njengamanje ithi. So ke sicela kanjalo bazalwane, uqambe yafika lana nje usibhinile isileti sakho kuphi khona emuva ekhaya. Abanye bashona labazali bahlala nomalume, ikhaya lakho lelo. Abanye bahlala nabantwana abathile bade bengama beneficiaries. Umndeni wakho lo uchazela umzali chazela abantwana, umntwana chazela abazali, umdala chazela abancane, umncane chazela abadala. Yenza sure ukuthi uchaza kahle nale mgomo, uyilalele kahle, uyichaze kahle andukuba uze ekhaya labafundi. Siyabonga. Amen. Ivesi sisekela lokho. Luke chapter 12 verse 51 to 53. Ngoba masuthatha impilo yokulandela uJesu Kristu, impilo osuzoyiphila ayisezukufana nempilo kade uyiphila yasekhaya. Sekuzohluka manje. Everything is changing now. So sefune ukuthi ke bachazele kahle manje ukuthi impilo yakho uqala impilo entshasha. Indlela abebekwazi ngayo iyashintsha manje. Lokho kukwehlukana ngokwalesi scripture Luke chapter 12 verse 51 to 53. Inkosi uJesu isholo yona ukuthi ke kuyahlukwana. Ngicela ukwenza isibonelo. La ekhaya kukhonzwa amadlozi 2 kuyafundwa. Abantu aba-academic la ekhaya, but futhi bajulile bagxilile emadlozini. Right, wena manje umukela uJesu uba inkosi nomsindisi, uyaphuma kwisystem yalelizwe, usuya kwisystem yombuso kaNkulunkulu full time, uyofunda imfundo yasezulwini kaJesu Kristu. Then uyaphuma emadlozini, uyaphuma emathembeni onke alelizwe, la ekhaya abathembele kuona. Lokho sokukwehlukana ngoba wena usuthatha enye indlela. Kufana nokuthi amabhasi mabili, khona ibhasi ethatha abantu abaya eGoli nisuke eBloemfontein nobabili, khona ibhasi ethatha abantu abaya eCape Town. So lamabhasi ami ndawonye. Lo odecide ukuthi mina ngifuna ukuyophila eCape Town, lo uthi decide ukuyophila kuphi eGoli. Then manigibela kule bhasi nenze njani manje? Niyahlukana. Izindlela zenu zinjani? Lo eGoli uyophila impilo yakhe full time, lo eCape Town uyophila impilo yakhe full time. Kusho ukuthi ke une possibility singaphinde senze njani bazalwane? Sibonane. Lo ufuna impilo yaphezulu ezulwini, lo usathanda impilo yasemhlabeni, isiphetho sakona isihogo phansi. So ke lo ugibela ibhasi elesihogweni ngempilo yasemhlabeni, lo usethatha isinqumo manje sokuthi sengigibela ibhasi elezulwini, sengiyophila impilo yasezulwini. So ke kuyahlukana ke manje. So ngenkathi amabhasi eduma lana o-driver bewashayela, then liyahamba lelithatha i-direction yaseGoli, lihamba lithatha i-direction yaseCape Town. Then kunalobo buhlungu ukuthi manje siyahlukana. Kungenzeka singaphinde sibonane futhi. Kuchaze kahle ke lokho ekhaya. Siyabonga. Amen. Sesiyaqhubezela. Ikhaya labafundi akusiyo i-rehab. Ikhaya labafundi akusiso isibhedlela okanye ikliniki. Ikhaya labafundi akusiyo i-home affairs. Ikhaya labafundi akusiyo indawo yokuchitha iholide nendawo
thatha ikhefu. Ikhaya labafundi yindawo yokufunda ngempilo kaJesu Kristu. Amen. Amen. Sibongile balaleli emakhaya egameni kaJesu. Mhlawumbe omunye uzoyibuza ukuthi kungani sisho kanjena. From experience sifikelwe abantu asebexakwe izimo ezithile, abazile ngoba bedele konke, kodwa beze ngoba befuna ukusizakala. Mase besizakele bese bebuyele emuva boqhubeka nempilo yabo yasezweni. Akusiyona i-rehab lena. Abanye bathi ngifuna ukuthandazelwa ngiphile, mase ngiphilile ngoqhubeka nempilo yami, akusona esibhedlela. Then akusona futhi ini? Home affairs. Akusiyona i-home affairs bazalwane. Njengoba sishilo sathi akuyona yokushadisa abantu la. 2, 3 akusiyona indawo futhi ukuthi ngiyabona ukuthi kuyafundwa, bayakholwa abazali bayakhonza. Then mina ngisathanda ukuqhubeka nomsebenzi wami, ngisathanda ukuqhubeka nemfundo yami namabhizinisi ami. Ngiyakholwa ngumzalwane. Then mangivalile ngithatha ama-holiday, ngithatha i-leave, ngiyochitha isikhathi sami ekhaya labafundi. But angayimisela ukudela konke. No. Bazalwane, i-wisdom ithi uyafunda ngamaphutha abanye abantu, uyafunda ngobuthakathaka bomunye umuntu. Unokuthi umuntu umhleke usine ngethambo lakhe nokuhluleka kwakhe, wena uthatha isifundo. I-wisdom injalo. I-wisdom uthi ngibabonile bakwenzile ngaphambilini lokho, nakho la beshayeke khona. So ke mina ngifisa ukuthi ngishayeke la beshayeke khona. Angifisi ukuthi ngikhalathele esigodini abakhalathele kuso. So mina kufanele ngisikekele isigodi ngidlule kusona. So ke sibonile bazalwane, bakhona ingcebo zikaNkuluNkulu ezenze umsebenzi kaNkuluNkulu zahlala full time labazalwane. Ivina la kwamaphumulo ikhona indawo enjalo, ngicela ungayisho igama. Ikhona indawo enjalo la kwamaphumulo la uhlalwa khona full time, abantu bashiya amakhaya bazohlala full time. Umehluko ukuthi bona baphumile ku-system yezikole nebhedlela. Kodwa abazali bathi mabemukela uJesu, bekholwa uJesu, bawashiya amakhaya ngithi amakhaya sakhonza amadlozi. Bazohlala nomfundisi full time. Then sikubonile benza inkonzo zabantu abasha ngoJune nangoDisemba. Then umphumela wakhona abazalwane ukuthi lana kuyaqhutshekwa, kuyafundwa, nebhedlela zikhona. Then uma ngase ulande ubuka umlando labaqala khona bephila leyo mpilo leyo, baphi abantu banjani lapho bekhona abahlala full time lana. So sibonile ukuthi lezi zinto azisebenzi, akusiyona lo ndawo kuphela. Somewhere around buduze noThongathi neFerelem ikhona futhi indawo engiyaziyo lapho. Kunendawo ezahlukene okuthiwa ama-mission, la bantu bephela khona amakhaya bedela imindeni bazohlala full time emission. Ukuthi kuphela nje baqhubeka nesystem kaSathane yezikole nebhedlela, abayiboni inkinga kulokho, kodwa ifact ukuthi bayishile imindeni yabo. Sibabonile abantu befika ama-drug addicts, kuthiwa umuntu uzosizwa lana, asize umuntu abe right, aqhubeka angene kule system of education, but impilo yakhe ingakhuli kuJesu. Sikubonile konke lokho. I-wisdom ithi-ke ake sibuyele siyohlola izwi likaJesu ukuthi uJesu ufundise ini, ufuna izinto zenzeke kanjani. Abangaphambi kwethu, yes siyambonga uNkulunkulu basebenzisile kakhulu, kodwa khona ingxenye abangambulelwanga yona. Then le ngxenye abangambulelwanga yona, umonakalo uthini umonakalo? Ukuze singaphindi iphutha elenzekile kubo, ngoba sazi ukuthi abambulelwanga ngoba bona uJesu engakhulumanga nabo wabambulela, bona banqaba noma kabambulenga all together, I don't know. Kodwa siyabona ukuthi khona into enhle uNkulunkulu ayenzile ngabo, kodwa yangaphelela. Manje ke siyazama ukuthi ke singaphindi lelo phutha. Nathi okungenzeka ukuthi singapheleli, kodwa bezemva kwethu uNkulunkulu abasize baphelele. So ke siyakhuleka lokuthi makukhona ingxenye singambulelwa kuyona, uNkulunkulu abaletha abantu nokupheleleyo, ngoba into esifisa ukuthi siphelele. So ke siyacacisa abazalwane, hayi kabi, hayi ngoba lezi indawo ezasezweni ziyabasiza abantu ini bazalwane. I-rehab, isibhedlela, u-home affairs, nani futhi nendawo zeholide nokuchitha indawo zama-holiday. Cha, asisho ukuthi okwabo kuyabasiza, kodwa thina ekhala abafundi embusweni kaNkulunkulu
asikuvumi, ngoba sifuna ukubona umehluko ukuthi uma siziqhelanisa nazo zonke lezi zinto sifocusa kuJesu Kristu nedwa kuphela, sifuna ukubona umphumela uzoba njani this time around, ngoba uJesu ufuna abantu azosebenza ngabo bezihlukanisele yena yedwa baze bahambe lapha emhlabeni, ingekho i-interest yasemhlabeni ebadonsayo. uColossians chapter 3 from verse 1 wehlu ugcina verse 4, uverse 2 khona uthi nakani okwaphi, okwaphezulu, lapho ukuphila kwenu kufihliwe kuNkulunkulu kanye noKristu Jesu. Ninganaki okwaphi, okwasemhlabeni. Imfundo school education yaphi bazalwane, ibhedlela ezaphi. So ke siyacela bazalwane, akusiyona indawo leni ukuthi usuxakekile, awusazi ingane yakho uzoyisa kuphi, uyihambisile kwi-rehab yalelizwe uyafika ahluleka, wamisa umuntu wakini esibhedlela salelizwe wafika wahluleka, then wafuna usizo oluthile kwa-Home Affairs wahluleka, then uhambile indawo la uthi ufuna ukujabulisa khona, then umoya wakho wabuya ungathokozile, wabuya unganelisekile. Manje usufuna indawo la ozochitha khona amaholidi, ujabule khona, ube sebukhoneni kaNkulunkulu, uthola amandla uvuseleleke, bese uyaqhubeka nesystem. No, sikubonile bakwenzile abantu. Akhona amabandla engawashe engiwaziyo lama kuthiwa khona uDisemba khona kuvalwe izikole, abantu bavalile basemaholidini, then abantu bathatha izikhwama bayohlala khona, baqeda amaholidi babuyele emsebenzini. Zizanyiwe izinto, hlala phansi nawe ubuke udadishe, yabona, uanalyze izinto zizanyiwe zehlulekile. Ake sibuyele kuJesu Kristu yena yedwa. Ilokho esikuzama nje manje ekhala abafundi, asikho perfect bazalwane, sisahluleka ngokuningi. Ngenze ukuthi wena nje ubulapho nje njengoba ngikhuluma, uNkulunkulu manga engasifaka esikaleni, ubungcwele bakho ngokaNkulunkulu bungaba ngcono bakho kunobami. Kodwa mina ngithi ngidele konke ngihlele ekhala abafundi. So ingakho uJesu wathi owone kakhulu uthanda kanjani? Mina ngiso nesikolo mina. Uyabona, njengoba ngizama nje ukudela konke, ngifuna ukumthanda uJesu ngenhliziyo yami yonke, ngengqondo yami yonke, ngamandla wami wonke, ngomphefumulo wami wonke, ngomoya wami wonke, ngakho konke okwami bese ngithanda umakhelwane njengoba ngiyithanda mina. Ingoba ngiyazazi ngiyisona esikhulu, futhi ngisalungiswa kusekuningi okungakalungi. Wena masingafakwa esikalini sibekwe phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu angathi wena ungcono kunami. Ingakho sila ekhaya abafundi sizolungisa impilo zethu, sizozama ukwenza kahle phambi kaNkulunkulu. So ke asisho kabi ukuthi akuyona rehab, akusona isibhedlela, akuyona ilokhozana i-Home Affairs, akuyona indawo yokuchitha amaholidi. Asisho kabi, ningasizwa kabi, kodwa sizama ukuthi siphile lempilo from January 1st January to 31 December till another second following year 1st January. Siphile impilo yokufuna uNkulunkulu yena yedwa every day. Mayithi inkosi uJesu nithabathe isiphambano seni imihla ngemihla ninjani ningilandela. Ilokho esikuzamayo bazalwane. Mina nje ngithi ngaqala ukusindiswa ngo1998 njena ngiphilile impilo yensindiso ngendlela ezahlukene, but umoya wami njalo unosizo, umoya wami unobuhlungu, umoya wami unokukhala, unonganeliseki. Ngizwe ukuthi khonto engifuna but angazi ukuthi yini. Ngibonga uNkulunkulu osengamvulela ukuthi ngiphile kanjena. Since ngo2010 ngiqala ukudela konke, ngiresign emsebenzini, ngeke imfundo yalelizwe, ngeke amaphilisi, ngeke ibhedlela, ngiphunya amabhizinisi, ngaba nokuthula emoyeni wami. So umuntu ozekhala abafundike, umuntu othi ngifuna ukuqala kabusha everything. Ngiyabonga egameni likaJesu. Haleluya. Ayike sivalelisa kanjalo ke amazwi okugqibela tata egameni likaJesu. Hayike njengoba sithi utata ke siyabulela kakhulu, silapha ekhaya labafundi, hayi ngoba ekhaya labafundi indawo engcono okanye ebhetele okanye noThixo omkhulu, kodwa silapha ukuze sincede uNkulunkulu, siphambi kwakhe full time every day. Silapha ukuze silibone izwi likaNkulunkulu liphila phambi kwethu, silibona ngamehlo, singasalikhulumi nje, ngoba lithi izwi lenkosi ulizwi waba inyama. Nawo sifuna ubona izwi lihamba njengoba lalisenzeka nakwibandla langaphambili, ibandla labapostoli. Oko ke kwakwenzeka if thina siyasebenzisana noNkulunkulu, siyavuma. Enkosi kakhulu, uThixo anisikele emakhaya. Amen. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asibusise sonke egameni likaJesu. Amen.